Ladysmith Black Mamba. Umsakazo yinanda 88.5 FM Benjamin Dube featuring Ladysmith Black Mambazo bathi nje lonke ibandla lakho kanti ke singene lapha the Free Christian Apostolic Church in Zion bethi nje anginakho okwanele isikhathi sithi nje 19 minutes after 9 ekseni umsakazo wakho yinanda 88.5 FM sikubingelele sikwamukele ohlelweni asilungiseni sizenje ukuthula amakwande sizoba nawe kuze kushayeke u12 o'clock namhlanje mini Queen Rejoice time your host kuze kube leso sikhathi ngamsana uThabo Sambothi as well as ubaba uNdabenhle wakwaMyeza asibonga kakhulu ke ku Msizi bathi Msizi King Msizi Ntaka yahambisana naye ke uMantuli Felicia the Queen yebo ke kade bese nje easy on a Sunday morning so lekuseni ngo6 kuze kube manje ke ngo9 o'clock na next week bazophinde futhi babuye emsakazweni wakho well hey sasikhona ke njengamanje ke kuseni sinawe emlaleli discussion yethu yanamhlanje bafethu kodwa ke sikhuluma kuyiqiniso kunabantu besifazane abakhulelwayo abanye baphuphunyelwe iziso abanye bazikhiphe benze abortion so inkulumo yethu namhlanje izobe around lapho esikhuluma ngabantu yebo who will actually become pregnant and sell umbungu at a very high price. It's about 100,000 rand. Days. Yeah, to those that want to conduct rituals. Oh, okay. So ukuze angasafarishi ama consequences khona izinto abazenza kuyena meseyenzile leyo. All right. Yeah, a termination, a conscious termination. Abanikeza umbungu bese bevimba ukuthi kungabuyeli kuyena abazokwenza. Whether that is successful, we need to examine that today. Okay. Noma sengena ngewindi nje umzokwazi kulungile. Yana into sebesikhuluma ngayo namhlanje. Bafethu izinto ezenzeka ngale. The following program contains mature subject matter, coarse language and discussions of religious beliefs, ways of life, and those of sexually suggestive nature. These may seem offensive to sensitive listeners, and parental discretion is strongly advised. Alright, ngithatha lesikhathi ke injalo ke nje besadlala lo disclaimer leyo hlelo echazayo ukuthi ke parental guardian language ohlelweni. Alright ke mzukwase ngicela ubingelele ubungakabingelele. Ngibingelele abalaleli benanda FM eksenje kuyisonto. Ngimbonge umdalo wezulu nomhlaba ongipho ukuzithanda ukuzithemba ukuzinikela ubuqotho. Ukungaqolodi ngime phezulu kwamaqhuma ngizenza umuntu owazi kakhulu kepha ngehlisa umoya kunginika ithuba lokuthi ngicubungule sonke futhi sicubungule bese sibuya nolwazi lonjalo sizulubuyisela kubanini balo ukuthi kulisebenzisa kwabo nokho kosiza ukuthi baguqule izimpilo zabo eyintweni abazobe beyifunda lwazini lokho bese kubabuyisela kwi-space kwi-mind njengoba umdali ayebadalile. Siyabonga. Thabo uzokhona ukubingelela manje? Noma uzobe ubuye? Sale sesibingelele khona ubanjwa kuyekho. Hayi siyabonga umdali osigcinile saphinde sahlangana sibingelele kumlaleli wenanda 88.4 FM indawo la ekhona siyabonga sizokwazi ukuthola live noma izinto asiphelele kade ngisabathuluza ashodayo badala hayi kuningi kulungile kulesikhathi manje sithi 23 minutes after 9 Dimbane ngizocela ukuthi ngibuyele kwena kwamanje ubusakhuluma ukuthi kunabantu abadayisa umungu okuqala nje mhlambe uma khona umlayelo ongazibuza yini umbungu because nami ngiyacabangela ukuthi yini I'm not sure. Ifetus. Yeah, ifetus. Imali ngi-abort ngenhloso yokudayisa. Okay, kuyakube khona abantu ukuthi athi umuntu eKundrejoyce kunemali engango 150,000 cash. Right. Kunenyanga efuna umuntu ongayese ayinikeze umbungu. Ifetus.
mhlawumbe wena ubusuthi hawu kahle ngizofika ngikhulele for 3 months or 16 weeks or whatever period of pregnancy bese futhi ngiaborta 450 ngeke incane lo mali bese sithi umdoki ngizobuyela kumina ngokukhuluma naye ethi inyanga ke 300 yeah ake bese yakwenza ngempela ake bese determination yayenza normally they do backyard abortion mbungu unika bayifaka ku plastic Simbana bayifaka kwikhula box kumele uzokuba ukuthi uya-aborta yini noma ngoba kukhona la hayi uya-terminate nje phela impela nje. What about ama-miscarriage? Ama-miscarriage umuntu uthola ukuthi ushiyile umntwana inyanga they believe ukuthi miscarriage is not as effective ngoba kuye kwenzeka ukuthi i-miscarriage yenziwe izinto zobumnyama usuke uzicontaine ngaphakathi kwena. Okay. So to safeguard that they then prefer that akube intentional termination. Sure. So that is the issue here. You see, uma sekufike ihambeli zethu Queen Rejoice. I would like to focus my energies kakhulu mina kwi neurological and cognitive decline. Okay. This is what women don't tell us. You're right. Experience with counseling over a number of years. Ngithi mangihleli nomuntu ngi-experience lo une cognitive decline. Forgetfully, she stares on the emptiness. Inyawo ziyashaflisha. Incoherent. Mhlawumbe usela ko 50, usela ko 48. Or even 56 bese ngenza research ngibuza ukuthi mhlambe kwake kwenzeka ngophela uyazi counseling injani iyo uyubheka history yomuntu have you ever aborted a random question athi umuntu iyasenganga aborta mhlambe 5 times yebo now that is an indication yokuthi i-cognitive decline yakhe yenziwe yalama abortion amaningi akawenza. Cognitive decline ulimala kwendlela obuka ngayo impilo ifunction yakho yosuku nazo zonke izinto ozenzayo ukuplana impilo yakho. Right. Yeah, a cognitive decline le yo kusiyami wabdabehle itopic namhlanje I've got to say inakho ukungithusa. No yabona Queen Rejoice khona into engizoyisho abantu umuya ku YouTube uya kuma lokuza there are so many people abakhuluma ngelokhuza Queen Rejoice abakhuluma ngeabortion but la befike bangabi honest khona basike babuke one stream effect of abortion abanye bazame ukusiprovide with very questionable with very questionable analysis of spirituality. Athi umuntu yabo musu ya kwi-realm washa kwacima yabo lezinto obonayo ukuthi no man they lack even spiritual empirical evidence. La engizama ukwenza ukuthi uphupha kanjani during that period of time because i-collection yakho yama dreams umufika consciously uzothi nginebomnyeza I'm struggling with dreams ingane iyabuya lengilokuzile engiaborthililwa nami then ngizofuna mina ukunderstand ukuthi wawusuyiqambile igama do you feel guilt ngoba ngenzeka ukuthi nala umaphupho akho it's because you're just feeling guilt hayi ngoba kukhona ingane esibuyizo izokharas yeah. Yet there is an evidence sokuthola ngokuhamba kwenkulumo ukuthi these souls are not at peace. Yes, they do cause a lot of turmoil and havoc within the space. Zizohlupha nale ingane esezikhona mhlambe ekungenzeka ukuthi izizalwe after yona yabo. Nokuthi iwumbu kukhona into esiyesithi volatile womb syndrome la sikhuluma khona ngokuthi isibumbu somuntu wesifazane isibumbu yila kubunjwa khona ingane. I don't know why people bethi sinye ngoba isinye it's a bladder isibumbu ila kubunjwa khona umntwana yabo
kwenzeka ukuthi uthola ukuthi ke isibumbu somuntu esifazane asisekho healthy, continuously inflamed, abe no self-injurities, kube nama fibroids kwesinye isikhathi, and many or perforated womb. Yabo konke lokho uma ukubheka kuPhindwe Joyce ikhona okukhoza ke this particular cognitive decline esikhuluma ngayo. Dr. Masibambe nokwamanje sihambe sekunonduduzo nomfana nezindaba zika 9:30 ekseni siyaqhubeka inkanyezi Legacy Church bethi ibheka mina isikhathi sithi ke nje ubalo u21 minutes before yena ke u10 o'clock Dimbani hey kusiyami ubusachaza ngokwesayidi lomlaphi umphefumulo kusho asho la yeah mental health for the benefit of those who asebedlule through babundabenhle khona into eshilo usufusanye into kulezi zimo ezikanje I don't want to sound as if ngiyajaja but I'm just going to ask mina as uPhindwe Joyce angiunderstand ngicela ungisize yabo okay ukuthi kwenzakala kanjani kumuntu ukuthi enze ama-abortion azafike ku5 azadlulele I don't think umuntu usuke there would be reasons yeah sizokhuluma mentally reasons or ephila nje saka yeah kukhona abantu uPhindwe Joyce who are suffering but we don't get to understand what they're suffering either banama personality disorders okay mhlawumbe for the benefit of those who have just come through our lives today sizobheka a clinical implications abortion sizobheka psychological implications which will be covered by the neurological implications of the abortion ukuchithekelwa isisu nokudayisa umbungu consciously ngoba ufuna ukuthi usetshenziswe uma rituals right yeah ukuthakatha ukuthwala nento enjengale now ukwangibuza a very powerful question TikTok has today it targeted to is 20,000 so let's all tap say 20,000 so Phindwe Joyce ukangibuza a question now that you are live we are on air ngingajabula ukuthi ke sibiyele kuona lo mbuzo ngoba Nabisam this is a very critical question the topic today Nabisam is abortion, the spiritual implications, psychological implications and neurological implications. The question that we are asking today, what happens to the person who's committed abortion? Kukhona into unfair ngeabortion uPhindwe Joyce. What about umuntu okuyena ofandeleyo abortion? I understand la when uyenze ungangitshela ngongitshela ngoba uyazi ukuthi ngizoresponda ngoba mhlambe ngithanda izingane sonke so which is a number of women who do that. Now the question is umuntu on a cognitive decline osekhiphe kakhulu izisu njengoba usho Phindwe Joyce they tend to be very forgetful. Oh okay yeah uma ukhuluma naye khona i-moment ukuba lento ikenze mina where I find struggling to say the right word with language ngizothi mina Phindwe Joyce ngizobuyela kwena that's cognitive decline kahle right they struggle kuma conversation uma bekhuluma na umuntu ose-aborte kakhulu uba incoherent usho izinto ezingahlangani yeah and they lose their train of thought angathi ekhuluma nawe ukuthi into kade kufanele ayisho agcine sekhohliwe yo okay ama cognitive decline Phindwe Joyce maningi inkosi yami mina ngikhuluma ngecognitive decline ngezuthi abantu babe clear la ngikhuluma ngecognitive decline eyenzeka kumuntu okhiphe isisu osekhiphe izisu kakhulu I'm looking at three things. First is the neurological implications, it's the psychological implication or clinical, bese ngibheka spiritual implication. But ngokuhamba isikhathi mhlawumbe soba nenye guest ezosichazela the depth of spiritual implication. According to African spirituality, which there are things that you might not know that happen kumuntu aborti. Mina enye engizokhuluma Phindwe Joyce umuntu okunikeze imali wathi ingane akayifuni yini ku-abortion njalo sikhuluma ngabantu besifazane ubani wa aborta uma wa aborta awukazi ukuthi undaba u-abortile
because uyasho ukuthi ahamba uabort uzokhiphe ngisho imali uzomdrive uzomphelezela uzombukela kodwa mina ngi-free from it's like when uabortanga responsibility kanjani no I can't be free from responsibility wena supportile wena suggestile wena okhipha imali wena umthathile wayombeka lapho yimina ngimpelezelile ngaze ngayombeka lapho kwa-Mary Stopes wafike khona wakhipha wabuya ngamhambisa ekhaya ngamthengela ukudla endleleni ngimcomforta ngamthengela nama pain tablets ngase ngihamba ngiyomenzisa i-DNC uclean isibumbu yet manje DNC DNC is a process that is done to clean the womb to prevent infection in a womb perforation. Oh yeah, okay, yeah. So ngizama ukuthi ngamanye amazwi there are so many things that go into abortion, but we are not given the truth about the psychological impact yomuntu committee abortion, because the abortion is stigma. People hide abortion. They don't want to talk about abortion ngoba abantu basike besaba ukuthi uzojajwa. Okay. Recently Queen Rejoice besingeve sinawe yini sikhuluma ngokuthi ingane eyakhula seyazi ukuthi uma wami wakuthiwa kangikhiphe kodwa wangangikhipha. What happened to those children? I've interviewed a number of them. Ubaba wakho wathi abortwa, uma wakho wangaka-abort. Uma usumdala uma wakho wakutshela wathi ubaba wakho wayethi angik-abort. Ngangak-aborta mina. Look at where you are right now. You're a medical doctor, you're a lawyer, you're an engineer, you're a teacher, you're a business person. If I had aborted you, I wouldn't have experienced this beauty. So that's why in Queen Rejoice, they suffer a lot. They have hatred for their fathers. They don't like them. Bayaba tolerate, and they struggle with attachment issues, which is a very painful psychological not disorder, but implication. Okay. But attachment can be a disorder. So ngizama ukuthi ke buningi Queen Rejoice mhlawumbe as a beginning I guess it is zoom inside the brain of a man okuyena ofande i-abortion yakho. Why would a man say go and abort? ngoba asusa iphone phela umntana. Okay, Queen Rejoice ake senze kanjani ngoba thina sidla emgqonyeni wase-America, sidla emgqonyeni kadoti wase-America. Ake sisebenzise ama-American experiences in order to define izinto ezenzeka ngalana. Right. Ngizokwenza i-example Queen Rejoice. Uma ngi-on scholarship e-America. Right. I'm a young athlete. Bangi-offerishe i-university degree. Free of charge. And I'm going to be paid because I'm an athlete. Now, there is a possibility ukuthi ngidraftwe either ku-NBA. Ama standards are ridiculous kabi. Kufanele ngibe clean, ngibe ne-girlfriend eyodwa, ngingamithisi. Uma uke wamithisa, we are going to lose the scholarship. So this resulted ukuthi between the 60s ave zakhishwa izisu e-America. Zikhishwa amantombazane ayemithiswe ilabafana because they were very popular in America. So amantombazane ayebathanda abalwele ngoba efuna ukuthi in the event meke wa draftwa nomfana with either NBA or in NFL, then I'm free of poverty. So the idea was to look at the benefit that might accrue. I see. So intombazane ke ibe reckless sizolandelela umfana everywhere yomsupporter emedlali iFN lokuza uma eke wa draft wa NBA isizo sticka yena like chewing gum. Ikhulelwe ibisiya aborta ngoba kufanele phela kuvela indaba yokuthi ukhulethile Nkosi yami. Ngaphandle umfana mhlambe mesedlala ama game athile mhlambe first year.
as a rookie then isingakhulelwa but manje by the time isikhulelwa Queen Rejoice as a rookie isikhiphe mhlambe ziso zo 3 yabo so isinama psychological neurological and many other disorders that come with continuous abortions now eSouth Africa kunalento enjeni mina angifuni unkosikazi ami azi ngoba meke wazi ukuthi sengikhulelisile uzongidivorce bese nginikeza igirlfriend yami imali ukuthi ihambe yokwenza njani you abort abafana abancane abafuni ukuba ubaba ebese nikeza igirlfriend yakhe ukuthi ayenze njani you abort Timbani ukhuluma ngeperiod yase-America la South Africa ngisengiyose South Africa akaze kwenzeke yini ngesikhathi like angazi kusangisamncane usumuke wayofunda la ubunesi I'm not sure if naka teaching kwakukhona wakhulelwa nje game over that was the rule and guess what there were a lot of abortions that happened a lot of abortions kwakukade sengiphela noma naka teaching there were other professions mhlawumbe abalaleli bazosikhumbuza kodwa kwanesi ngino ngeke usaqhubeka nje mfethu wawumitha nje game over yo yeah ama universities to the ungamithi nganishe ekhabile esikoleni nakhona ema high school ngama 60s ngikhumbula kahle it was very difficult for a principal to accept ingane sikuyazala but instead abazali babe bakushintshisa isikole umithi uzale bese bekisa kwesinye isikole ingane isale no antogadayo office lakho kuzalwe ingane ezine anger ezine resentment ezama drug addict ezadampwa umabazo baya kwezinye inkolo ngoba befuna ukuqhubeka nemfundo yabo so by the time lengane isibuyi no 14 and sekho connected nayo ikhuliso gogo isibhema insangu isihlaza isalaleli ngoba ayikhuliswanga yini isandla sakho kanti not that ukuthi umzali uzoba khona be present yize ingane uma engayithandi ingane ngenxa ukuthi uyizale ngephutha kwenziwa njani because I've dealt with a lot of parents like that. How many times Queen Rejoice have I cancelled abazali bathi mina engiyazi baba miyasinkinga ingane yami ngiyithanda awungisize ngithanda ingane yami ngoba ngayizala under very interesting and circumstances so ukulimala lokho ukulimala yeah and khona process nje there is a type of therapy that we do to a parent ukufana reconcile nengane yakhe it's not easy to rejoice ngoba it involves ukuthi kwayena uqala investigate childhood yakhe ukuthi kweyakhe childhood bonakalaphi abanye benziwa lento esithi postpartum depression umuke wazala ingane ungayi accept ube ne depression I would awuyifuni but kubukhulu connected nengane and many parents can cause harm to the children if it's aggressive yeah now sibuyela back here Queen Rejoice so abortion is very very big around the world yeah that is why ke kwaba khona clinic bakuthiwa iMary Stopes clinic eAmerica abortion yakhiphi idumbu zama adults. There were many clinics that were shut down people were shot ngoba in America you had pro-abortion and anti-abortion movements. Okay. It's a business. No, it's a thriving business. South Africa, anti-abortion, bantu abamnyama. No, bantu abamnyama ngiyazi ilope. Asisho ukuthi ayikho but I've never heard of ilokhuza pro and anti-abortion movement in South Africa. Because umubheka eSouth Africa again disclaimer kune thinking ethi the bulk of our population among the black communities amaKrestu kuthiwa they constitute about 80% of the population ake ngiclean the food kuthiwa amaKrestu constitute about 80% of our population so ngamanye amazwi uma ngithi mina iabortion eningi uyithola within the Christian religious sector I'm saying because abantu abaningi kuthiwa amaKrestu so ke umuntu ozothi split the hairs athi no akusho ukuthi uma ubhali ukuthi Christian application form umKrestu that's a debate unnecessary futhi engeke sibeke ndawo the truth of the matter the bulk of people in terms of religious framework amaKrestu who abort a lot than any other religions. Okay. So ngizama ukuthi ke ikhona yini eSouth Africa iChristian
anti-abortion lobby group ayikho engiyaziyo ngicela uma ikhona basenze aware ngayo ikhona ini anti lobby group ayikho yaziwayo yeah so ngifuna ukuthi ke as we dig deep kwi-abortion ake siqale ngobaba othe khipha imali sakhuluma ngaye ubaba okhipha imali yokuthiwa abort sachaza ukuthi inkinga yakhe stigma akafuni ukudivorce unkosikazi wakhe usaba iskandali umfundisi wesonto ukuthi uzoluza amamiliyoni and ibandla lizomcastigator meaning to say lizom excommunicate ngaselimkhiphi of which is not true abefundisi bahlale bemithisa left and right akekho umfundisi wakwakhishwa epulpit emithisa nalokho liyafihla ibandla they do protect and two baningi emasontweni abantu abazali ingane zabafundisi kubafazi babantu kodwa there is no penalization of that ukuthola ukuthi abantu bayazi bathi uMrs Magwaza unengane eziwu3 but le ephakathi naphakathi akuyona kanjinji ingane kabani ingane kamfundisi nonjinja aqhubeke akazi namazi futhi nomazi kwesinsikhathi indoctrination imshayi abanye aqhubeka khonze nonjinja no bafethu ake sibe serious kwasilungiselithina asikaze singabi serious thaba ngicela ukubuza let's say wena we group of elders nango Queen Rejoice kukhulela umngame ekhuleliswa umfundisi webandla lethu and ibandla lethu is screaming millions uma kufika wena Queen Rejoice kufika ubaba Sambodi kufika ubaba uMpele kufika uNdlovukazi Mapule bethi cha edimbane sicela ukubona into enzima kakhulu so ngicela uyikhulekele nawe yabo bese bayasho ukuthi no manje kunento inhlambuluko ekhona umama enganeni zakho nje ubuzithwele sizama ukucleana noma ongcwele ulwa nathi masithi siyakhulela umama la waqhuzuka wakwakho ingane zakho ungqoza kaMagwaza ile uqala nale yokugcina umfana nomfana intombazana kuyona yakwakho masibheka kahle ifana nenciko Nkosiyami la kukhona nomfowabo wenciko mhlambe nomzala wenciko bese bethi ke sikhulumile ke lento unyaka wonke sidingada wena Dimbane ngokwakho ubuka kanjani ngoba umfundisi ubecela ukuthi enze offer ka 3 million no compensate for i-trauma yakho nongena esibayeni sakho awu Nkosiyami khulisa ingane konke unokukhulisa ingane nokuthi besicela ukuthi umama ungamxoshi ungavena umjezise ngokuthi ungabusana nayo cansini kodwa uyamukele inhlonipho kamfundisi nokuthi ubecela nokuthi ucela ukueda neven alelakho umfundisi akuthengele enye imoto no 3 million aphezulu phezulu 3 million lokho akusho ukuthi uyakuthenga ukuthi uma soyangezizwe ukuthi fanele push inkomo ukudonsa amehla abantu ufaka nawe eskandaleni ake uhambe uyocabanga ofimile and uma uyivuma into okungathi ngemonth end yabe sizigegcekeni lokho zonke lezi no guys I think ungenza kanjani mina Queen Joyce ubuza umuntu wrong ubuza umuntu wrong ngempela amadoda angayiphendula ayiphendula ngisho ngoba such cases have come to no ziyenzeka lezi Dimbane sikasibone udideka ukuthi hawu kanjani no ziyenzeka lezi zinto inceke imithise mhlawumbe ingane nje bese ngokukhulu ukushayisha isiyashada ingane ishadiswe nomunye mhlawumbe la nomunye khona la ungasididi fast futhi azi omunye aziswe ukuthi kunesimo esikanje kanje lokufanele kahlale phezukwazi athi ngene ngoba bayazi ukuthi singase siqubuke in the future so lento ayinwe manje kubonakala ukuthi uyavuma uzokuthi ingane kabani sishediswe nobani naye lo kumele nje kube manje kuhlangane fast kufanele kahlale phezulu leyo isikhathi esiningi iyaphamuka. And that is how the scandals are followed by ama journalists esontweni. Mina ngizokutshela into eclean la ungakuzo khona ijournalist ngeke ilandele.
kuthuleke du kuthuleka du hayi musuthathi manje lokho sathi uyaqhubeka khonze futhi aqhubeka khona lenkonzweni yabona kuzohamba khambe imali ikhozi harm kuyena ukuthi I'm driving a brand new Isuzu yabo I've got 3 million nje cash yabo and I've been given ne carte blanche babafundisa ukuthi mangisadiniwe ngingasondeli umama ngakho nenye branch futhi you have an option bohambe kulo concept of branch your branch yeah so into ezokwenza lapho ukuthi na uzocalculate okay ukubulala ukwenza wonke lezi nokuphela jele car 3 million and 3 million maybe let me stick to 3 million bese ngicela ukuba i-overseer kulenye ilokuzi branch yeah imali nalesi yamathende ukuthi unkosikazi anikezwe ithendwa alokhuzwe lapha indoda imali la asendabeni noNduduzo Nomvalo sika 10 o'clock emsakazweni nanda 88.5 FM kukona konke lokhu size sifike la ubamndabenhle uchacisa lokho ukuthi wena umuntu wesilisa omithisile okukhulelisile wasukhipha imali waba nomthelelo lokuthi ingane ayiabortwe awukho msulwa nabo you are as equal as responsible as umama oabortile ungabe sesibakhipha besilisa nabo sithi sikhuluma ngeabort fana umuntu othenga inkabi umbulali naye same thing yes so ilapho ke yazi kuningi okwanamhlanje kodwa sike samse endaweni noNduduzo Nomvalo okwamanje siyabuya nazi izindaba zenanda 88.5 FM noNduduzo Nomvalo. Parental discretion is strongly advised. Prejudice bazalwane ngoba seson ngicela ukuba prejudice ngicela ukungabi academic ukuba njani ukuba prejudice there is a likelihood ukuthi mhlambe ngidrawe from information ku knowledge engayifunde eclassini right ngicela ukusebenzisa la ulwazi olu based on my experiences with counseling this is what I've assessed this is how clients present ngizokwenza example enjeni right engiye ngikubone asithathe 100% population of women 100% population right Quincy Jones 60% abantu besifazana abake bafike kumina with the abortion counseling njalo ngidiagnose depression ne anxiety depression ne anxiety yeah ebangwe that is directly correlated to the event you're going to abortion right okwesibili kukhona into wekhundisho sesibiza ngokuthi phecelezi i-perinatal grief umunyu right. is perinatal grief umunyu nombuyiselo oba nawo njengomuntu owumama onobunseka phakathi bokuthi usulahlekelwe ingane to a point ukuthi every ingozi perinatal grief ingakwenza ukuthi uhambe uyolala nomuntu osiliswe ngamthandi ngoba ufuna ukukhokha lengane elahlekile kusam yeah and there are a lot of women who have made a serious mistake by immediately continuing and having sex and became pregnant after abortion ngoba becabanga ukuthi lengane le ekhiphekile izokhokheleka which is not true Queen Rejoice awukwazi ukukhokha umphefumulo ngomphefumulo then bese kuthi kwesithathu kuma younger females abortile ubone ngiye establish guilt shame fear and anxiety all young women 18 16 17 in 2025 bonke Queen Rejoice they present one ngeshame ihlazo guilt ukusola ikwesaba ukuthi uNkulunkulu uzongenza njani uzoba Jesus yeah i-religious fear it's paralyzing for them yabo abanye bayabanguza bathena babindabende ngicela ube ukhuluma iqiniso mina ngizongena ezulwini I mean I've never been to heaven I cannot promise you something that I do not know
Yeah. And the only thing that they see is Hoko. Yet again, at a clinical level, I cannot really mislead umuntu ngithi yawuzo esikhokweni ngoba I don't have direct evidence esikhokweni. You know, so ukusebenzisa ama-religious undertone during counseling kuyingozi kanje Queen Rejoice. Ungamdestroya umuntu obe ne-potential of healing. But instead ngiyibuyise kuyena responsibility ukuthi aka-investigate ukuthi yena what does his faith say. Nakhona uma faith yakhe khuluma ngesikhoko aka-investigate ke manje akathi ngoba kwathiwa nje kunesikhoko it ends there. Investigate for yourself whether the concept of hell is there. So uyabona ukuthi ke ama-systematic stress disorders that umuntu awa-experience nge-pregnancy or i-abortion anama-implications are deep kakhulu. Yeah. So i-cognitive decline kubantu asebekhiphe kakhulu izisu iqala lapho i-loss of train of thought, ukhohlwa i-direction uma udrive imoto, and lento ecabanga ikushaya usula ku 55 56 kodwa mase sibheka ihistory yakho mhlambe zu4 izisu ikhipha or zu3 uyabona ukuthi sesiquicknisate i-cognitive decline yakho. Yabo uma uxoxa nomuntu ulahlekelwe train of thought uthi ufuna amagama obufuna ukwasho kanti it all happened because at some stage of your life you conducted or you performed continuous abortions. Bese kuba religious guilt. Kundijoyce baningi abantu abakhipha izisu abazalwane baningi kakhulu abazalwane abakhipha izisu namanje uthi uma ukhuluma na athi mabamnyaza I'm 60 today kodwa lento yami yokukhipha isisu angakayixoleli kuyona. Yeah. Now uma umuntu ethi akakayixoleli ukuthi wakhipha isisu she or he is choosing guilt. And guilt nale shame aphila nayo izo manifesta as a disease. Yeah. Shame is correlated with obesity, overeating, poor sexual decision, self-hatred, self-sabotage. Ngizoyichaza lezi yabo. Self-loathing uzinyanya. Ukufila guilty, ungayithandi. Uyabo ukuthi ufila guilty usune shame. I-shame isikulethele lezifo. Ubuso uyaqala ngokuhamba kwesikhathi ube nama headaches unexplained. Ube nama sleeping disorder, ube ne-insomnia. Uqwashe kanti kubangwa yini ilesisu owasikiphayo. And ngisho ngithi uNkulunkulu wami wakwenzeka wakhipha isisu. Try and find counseling. Abantu banenkani, they don't want counseling. Yet sizoya kuma spiritual implication la usubona khona ukuthi kwenzakalani kahle because there is karma. Oh yeah, abortion has got karma for the choice. Oh, definitely yes. Yeah. Yeah, in a karma. But wonke ama actions wakho anama consequences by the way. So how abantu besifazane uma kwenzeke look la kwasilungisela indlela siphinde into eyodwa asjudge. We have opened an open debate. We are trying to run away from mystery nento ezimfihlakalo ezenza abortion konke okula ku empirical it has been investigated and ku-correlate namanye ama-belief. For instance ungathola khona just ukuthi izinto esikhuluma ngazo namhlanje they can be verified by Japanese shamans. They can be verified by the Amazon shamans and Native American shamans. They can be verified in terms of other countries' spirituality. Which this is what happens when you've committed abortion. Bayichaza kahle kabi njengawo maBuddhist omaHindu baba banendlela abayichaza ngayo usikwenzakala and lento ayikhulumayo uDimbane ngempela mhlambe nje incane futhi ngendlela lento enomthelelo omubi ngayo kukhona ngisho Malgaju la ukhishwa kwezisu la njoba sihlala la eMjondolo uyibose kuMalgaju ngathi uyayenjoya lento uyibuza ukuthi lo muntu akayivali ngani inzalo ngendlela adume ngayo hawu sekuphindile lokho hawu sekuphindile ave right futhi ubona ama actions akhe ngendlela damaged ngayo ukuthi hayi lo akaphili ngendlela enza ngayo ngendlela aqoma ngayo
endlela aphuza ngayo yonke into ayenza uyabona intombazane idamage mombuka lo muntu uclean ugqoka yabo lento yathi udima nathi ungayithandi umuntu mhlawumbe ucabanga ukuthi uyinuku ugqoka kahle kabi muhle uright clean uright unukana kamnandi hayi kodwa lo muntu nje ama actions akhe impilo ayiphilayo unazo futhi ezinye ingane mhlawumbe eyiphilayo mhlawumbe zo3 ayibulala mhlawumbe lako 8 9 10 futhi nje yini akasayi kumuntu omkhiphizisi into ayenzayo DIY Bandabethe ngibone kune show yayidlala a reality show that's when I didn't understand ukuthi wenza kanjani ukwenza ama abortions azafika 5 so this girl uyahamba uyasho ukuthi ukhulelwe usazi ukuthi uyenza ama abortion ayemaningi so umngane wakhe uyamcela ukuthi please ngicela unga abort uyasebenza mfethu uyaphanda yabona nakho nami ingane yami ibona ikhulile manje nayi nobani like awunasi izathu singako esingagcina sekwenza ukuthi abhotha uzoqhubeka uphile uqhubeka uphanda uqhubeka uphile ube right yabona so nje iyekele akube kuNkulunkulu bamncenga wakhuluma naye umngane wakhe hayi wathi nje lo ngeke never ngiya abhotha mina like umngane wakhe uyasho ngisibona izathu esingako ngempela ngazi bayi enjoy lento ngendlela abayenza uhambile bahamba waya clinic kwatholakala ukuthi ngiyasakwazi ukabhotha nginxa ukuthi ngaze how many months yabona inyanga sedlulela ukuthi angabhotha wabuye ne stress ukuthi ayibanqaba wazenzela DIY show up angazi wahamba wayapi washo nje angazi kuma Nigeria washo njalo angazi wathola wazenzela yena indlela senesibindi yakhona Bandabethe something is wrong labantu yona psychologist ukuthi engqondweni umuntu labantu sebehomalgathi yabo labantu ama serial killer ngathi iyakenjoy ukwenza iya enjoy manje cabanga lo muntu une stress ukuthi ngidlule bahle hayi ngeke uyabuya umngane it's a sign yokuthi lengane kumele iphile and ungeke uhlulwe umntwana uyazama mfethu nakho ukhulela unani ngeke ingane ibe inje kuba ukuthi iswele ngaleyo ndlela leyo umuntu sekhomtha khona ama abortions ubokubheka there is a psychopathic behavior caused by trauma of the first abuse definitely all right sunshine uthola ukuthi abantu sozana mebehleli ndawonye bekhuluma uyena ozodominate ama conversations ukhuluma amahlazo abantu wazi wonke umuntu ukuthulana nobani Nkosi yami wazi noba abarape ingane for some reason lo baba wemfuna and la indaba eziningi zakhe azinalo iqiniso ziyakho the reason why ekhuluma dominate akekho amvuma ukuthi mekhuluma methi uyakhuluma phezukwayo i-trauma le trauma response yini indaba ilezisu eziningi aseyihushulile uyabo amadoda amaningi who have funded ama abortions they are known for alcoholism ayibake bafike yabo mina ngiyakubuza insizwa ngithi qhawe awukhuluma iqiniso umuntu osefa makakosiso so abakhokhela bakhipha evithi mhlambe 6 babona and then usubheka impilo yakhe kulo mshado anawo ingane zakhe ze-alcoholic nazo sikhipha izisu there is a boy obahlupha ngama drugs into akakazi uzuyibona ama spiritual implications now sekwa spiritual implications alengane ayikhiphayo ngaphandle ingane yakhe yomfana iveni idlungula ingane encane yabo agijima inkantolo in these souls ayikhiphile they are disrupting ikubo ngoba akazange azi invite back yabo that's why ke bengicabanga ukuthi uDr Mlizo siza right thabo le ngane ziyabuyiswa kazami siyakuphazilo akasipele singayi we African spiritual singabi mysterious kuqale umuntu osibambe ephuphunyelwe singane ayibuyisa kube khona ama rituals na ngizocela abantu Thabo ke ngizocela ukubonga Thabo le nto ohlale kuyikhuluma abantu namanje basitapona bafuna ukuyizwa abaka Samboti uqoqa ingane eyiphuphunyelwe abenzi ama rituals akaXabhashe ama rituals akaXabhashe
awafani nama-rituals akamyeza kamyeza sinezivumelwano zemimoya ethile engeke isivumele nakancane ukuthi senze ama-rituals akasamboti so izukhunda iJoyce nefamily yakubo now bese kuvene kusuka umuntu athi hayi ayikho lento ekhulunywa usamboti ngesiko lethu thina kaZulu umuntu osaze ephunyelwe isisu senza kanje. No, that's not true, bro. You are lying and you're misleading people. Ukhuluma ngendaba yakubo, ukhuluma ngendaba yakini futhi ngicela ukubuza ukuthi wako bahlalisa nabantu besifazane abawu200 abawu50 abawu20 bakutshela ukuthi no lalela ke sikutshele thina kule ndawo senza kanjeni. Abantu banjena abantu are looking for fame kuma social media nama opinions ukuthi iqhamuke ngayo, which is not fair. But ke khona iJoyce ngiyibeke kanjeni uzothola ukuthi ezinye ibongo azihlabi ngoba zikholelwa ekutheni ngeba ukuthi kwaphuphuma isisu ngesikhathi kuphuphuma isisu thabo kwachitheka igazi so asikwazi ukulanda igazi ngegazi so kuye kufika izalukwazi ezindala zizoba nento ophecelele kuthiwa umlalelo futhi zizolala nje endine yodwa zonke zixoxe zikhulume lapha kushiswa nempepho bese kuba khona i-hour la zizothula kakhulu rejoice right ngesikhathi ithula seyivumelene ukuthi einhlizweni zazo zizokhuluma kanjani ucela lo mphefumulo ukuthi usondele nasekhaya now ugogo uMasamboti ugogo uMaxabasha ugogo uMyeza basebenzisa imethod efanayo. That is why ne family appointed laba ngoba emndenini yasemakubo kuyenziwa into efanayo. So kukhulunywa ke nomphefumulo bese kuthi gogo uMyeza okwakwakho lokukhuluma bese umalokazane wakwami umalokazane makonstiye makoti wa phuphunyelwa umntwana siyakhala bodimbane bobaba ukuthi awu Nkosi yami akabuyi umntwana abe ngaphakathi azolala ngokukhululeka yabo khona umbungu sawisa lapha enhlabathini waqhitshwa eduze kwamathuna abadala so ke sicela ukuthi ke ulale ngokuthula lo mbungu umphefumulo wakhe uphumule nako konke abenako nali igama esametha lona lo mphefumulo seqediwe mebe phaphame kuseni sebeyogeza thabo seqediwe akuhlatshwanga nkuku akuhlatshwanga mbuzi bekuyobuyiselwa lo wamphefumulo lo yawo umntwana sasibafaka thabo so ke uthola ukuthi ke bathi ke kwa Ntshangase bekuyolandwa umphefumulo wale yangane izalukwazi zaseziyahlanganyela hayi ukuthi ukhona iritual yenziwe izalukwazi zilale ku round ehodwa zahlala zakhuluma zahamba now sanibona sikusiwa joined by our guest emoyeni siyathokoza siqhubeka phela sengidedele lokuza yini ungahlatshwanga na njengoba kubuyiswa lo mphefumulo waphuphunyayo na right inkolelo ithi kwaphuma igazi ngesikhathi umama ephuphunyelwa isisu so awukwazi therefore ukuthi lo mphefumulo ungabuyiswa ngegazi ekubeni izivumelwano nemimoya yala ekhaya ingalivumi leli gazi ngoba kuyisipho siso kusho ukuthi ngamanye amazwi sipho besifikile kepha asifinyelelanga ekubeni sibe umuntu sibe umntwana so ke sesocela ke uDr usefikile uDr Mhlongo kube uyena osiqhubekelayo ngicela ukumbamba udokotela kwamanje ngenxa yesikhathi sesisincane kakhulu sekushodosa nje sidayise then sezongena after udayisa ke yes isikhathi njengamanje sithi 27 minutes after 10 o'clock kumhla ka 18 May 2025
sikhuluma ke indaba igxile kakhulu kuleze abortion abahushulayo ngicabanga ukuthi nalaba esiphuphumayo okunye kucishe kuhambisana njengomphefumulo ngaphela kwakumphefumulo sikhona kubashiya nalaba abaye bakhulelwe bese bedayisa umbungu ukuze kokwenziwa izinto ezithile ngifikisela ngohlevana yabona ngifikisela ngohlevana umuntu wami umphefumulo like umntanami ngenza kanjani ukuthi ngimtrade kuba thakathi kuba ntangazi sibongo sibuke ngayo thile othake wathaka uzofika nezimvalo la ovala usongo na yonke into right azovala ukuthi lezi zinto azozenza zingabuyi zibuyele ngoba igazi lakho eliphuma la nolibofuzo lwakho ngoba lento izoletha umkhokho onzima kabi lento engicabangayo ukuthi akukho kodwa dadena aba6 baphunyelezisa into ngazuzuyibona khona omunye umuzi okwakhona into eyayisho ukuthi omakoti bakhona nje bababe nenkinga omunye umakoti wakhona kube mesiyabamba nje kuzobe ectopic sekumele ingane ikhishwe kuvalwe ilokhuzana aphinde abambe kulinye iTube nakhona kuyinkinga nomunye umakoti kaBhudi naye kuthola ukuthi iyinkinga nje omakoti bala ekhaya kodwa banenkinga yokubamba back to Thabo yilezi ivumelwano nemimoya okhokho balekhaya bangena kuzona ne nabelungu bayathakathe bayenza lento definitely ngoba yambekudase mo amalok engani kwakhiwa ama vaccine ngembungu imbungu yakho ama vaccine nama stem cells nama stem cells bafo futhi bayibulala ezinye bayikhipha bese beyenza lento iphila benga kodokotela ngamposta noma kasituthe sibambe Thabo okuyena kama vaccine asibambe asamse isitolo bese siyabuya usekhona uDr Mlilo e-studio siyabuya Nanda 88.4 FM when we return silungiseni with Queen Rejoice asiphinde sikubingelele sikwamukele futhi ohlelweni asilungiseni kulesi isikhathi ke u25 minutes before is it yeah 25 minutes before 11 o'clock emsazweni wakho 88.5 kumhla 18 May 2025 lasikhuluma ngeindaba ezinkulu ke ingaka esisaba ukusikhuluma kodwa ezenzakalayo ubamndabethu seqela sikhala phezulu ngithathele ithuba ngibingelele uDr Mlilo sephakathi kwethu thokoza ngeke bese thokoza gogo thokoza mkhulu thokoza makhosi thokoza lokho nje kuyinto eyodwa kahle ngafana into eyodwa all right okay nawe usungakubiza ngendlela othanda ngayo noma okuzwa kahle all right ayisona insister ukuthi mina ngingena ngumkhulu ayekho la show usimkhulu omunye afuna ukubiza ngogogo ngoba insist kuyafana okufana into eyodwa ukhuluma ngosawubona wasendlozi Nimbingelele niyaphila ke nonke xolise kakhulu isikhathi inkinga ke zemgwaqo ke khona kodwa ke esingeke sibe nankinga nazo into ehlala yenzeka ngiyanibingelela ke nonke e-studio ngibingelela abalaleli ngithi sisonke yebo nansi ke indaba la kunabantu uthola ukuthi kukhona abayahushuliziswa okay kukhona ke iphuphumayo kukhona ke labo babindabendla ashoyo ukuthi inhloso yakhe nje yokuthi azakhulelwe ukuthi vele uhloso ukukhushula ukuze athole lo 300,000 noma lo 500,000 adayise umbungu akuchazile bamndabendla uchaze ngale kwe psychological njalo psychological kwenzakala mukhiphisisi chaza ngeanxiety ngedepression kodwa ngase ngikubhayisa kwi-experience yami njengomuntu bafika bekabe nje ngase ngithi ngizoshiya i-spiritual implication kudokotela achaza ukuthi imphefumulo lengane njani engikwaziyo lokho engikuchaze ngena ukuthi kweminye imizi ngase ngathi enza i-disclaimer ukuthi abantu abaye ukuthi ngokwesiko that's not true ngokwemindeni ngemindeni banendlela abaqoqa lemphefumulo ngayo ngoba engikwazi udokotela kwesinye isikhathi uyuthola ingane idlala
ithi ngizokushaya wena udla kwami kanti ilomphefumulo uyabuya udlala isingane yabo. It happens even in white families. Recently there was a TikTok post where omama ba observe land and bonke that aborted babangani ba 5 in abelungu bathola ukuthi ingane thabo iyadlala ekameni idlala ihleka insisitheke base be move camera ukuze ingaboni yabo bafica ukuthi kwelinye ikhona ila idlala khona izithi itshelele ukuthi nawe phela enza lokho engikwenzayo yabo so ishaya ibreak fall embedeni yabo ithi nawe wenza le ingakwenzi lokho ibuka le ibisiyakhala le ukuthi ibisiyo reporta kuma wayo ithi akafuni ukwenza ama break fall nje yabo ikhuluma ngomntwana ongabonakala hayi osami ya dokotela kulezi zakomoya ke kwenzakalani la ngasethonyweni nginibingelela ke ngiphindeke sithi ukuhlala odabeni la mangabe sizokhuluma ngokuchithekelwa komuntu wesifazane noma ngohosho lesisa sibeke kanjani ngoba sikhuluma ngento eyodwa manje sikhuluma ngomphefumulo osokukhishiwe noma osoke uziphumele ngezinto ezithi okay lapho kahle nasizothi ukuhlehla nje kancane sibuyele kancane nje emuva kwakuba nosiko thizeni olalenziwa kuthathwe lo yamuntu wesifazane ochithekelwe noma mhlambe ohoshulile mhlambe bese kuba nosiko thize olalenziwa lenzwa abantu abadala kodwa lalenziwa umuntu ongowesifazane athathwe lo muntu afakwe endlini yakwagogo kube nosiko lithile olenzwayo uyabona ukuze kukhona ukuthi kukhishwe lo moya walomntwana lapha ngaphakathi ngoba nangabe ungawukhiphanga kuzohamba kudala inkinga ubane kumama womntwana ngoba ngesinye isikhathi kuzoshaya lesikhathi sokuthi ifanele manje mhlawumbe uthothi usikhiphile lesiso wafihla kangazi akangatshela muntu ake ngisho kanjalo ekugcineni nangabe ekithi mhlawumbe ubeseseyintombi mhlawumbe ngokusaba mhlawumbe agcina sikhiphe isiso mhlawumbe ngokuvumelana nomuntu azwana naye nangabe sesikhiphile kuyenzeka usethola umuntu manje othi mina ngifuna ukuzovela manje ekhaya ngifuna manje ukuzolobola noma ngifuna ukuzocela kanti unemfihlo yena akayazi ukuthi kunengane mina engayikhipha ngesikhathi esefika la ekhaya esekhuliswa lo muntu manje osevelele ekhaya uthola ukuthi lo yamntwana ngesikhathi esekhulele kuzovuka lo yamoya waliyangane engendlizwanga lo liyasiko lokubelethisa lo moya walengane ukuthi awukhona ukuthi uphume ngaphambi kokuba lo mntwana ezokwenzelwa ilathu yabona kunalento enokwenzeka ukuthi umuntu ayohlola kuthiwe uchithekele isisu noma ethi ngachithekela isisu bese ethi umprofeti noma sithi sangoma fanele kwenziwe ilade unikeze ingane igama unikeze ingane uthenga impahla zogqoka leyo process iza kamuva kunalo lasiko lasekhaya kufanele lidlule shuthi lo akabelethiwe umntwana akabelethiwe usasesibelethweni umoya wale mntwana usasele ngaphakathi okuzodala ukuthi lo mntwana manje nangabe usukhulela usuzothola lo mntwana kade uthola umntwana kade ukhulela umntwana wentombazana uyabuya usuzothola umntwana omfana isizophuma lo mntwana sephuma nalo yamoya sekuhlangana manje lo sephuma lo mntwana intombazana nemfana uyabona manje izoqala izothi 15 years noma ilapho ngazoqala khona ungabusamthola ukuthi usikhatsini lo mntwana manje noma intombazana uyabona ilapho ke kufike kuvele khona umngozi okwesibili asibuyeke size la sewuyikhiphile lengane okokuqala nje nangabe ukuthi uyikhiphile kunecala qala emsamo noma edlozini ngoba amasiko abantu awafani uyabona abanye abantu kufana nebongo zabantu ayifani namasiko akhona futhi awafani okay kukho ukuthi usewuyikhiphile lengane okokuqala kusafanele uqale kwenzelwe uqala inhlambuluko wenzele uxolo ngaphambi kokuba uzothinta lengane ukuthi wena ngezandla zakho sewukhipha umphefumulo la ekhaya uyabona ngoba kwale yangane njengoba sewuyibulele uyakhula lo yamoya wale muntu akhule lo muntu azabe sezingeni lokuthi manje ngesinye isikhathi sekunezinto afuna ukwenzela zona la ekhaya yabo njengokuthi okay ushonile umuntu la ekhaya ngokosiko la ekhaya wagezwa kwenziwa yonke into lo yana umbulelo ungamenza ngalutho ngoba nayo uyakhula
iyaqala ke inkinga manje iqala kuphi iqala manje kumzali noma kumbulalwa lo mntwana ukuthi mama mina ngibulele bayenzelwa bonke la ekhaya mina ngenzelwa lutho ngisesethunzini lemnyama ethi umuntu izinto zakhe azilunge noma ethi ayiphumeleli kanti uyazi ukuthi unemfihlo ayenzile noma ubulele ngoba ngisho umuntu ebulela umuntu uke hambe kubantu ayokhishwa iqhubu ngoba kuba nale yanto eyenzeka kuyena yedwa manje emdlayo uzokuthi umuntu akasalali uselwa nabantu kanti uneqhungu uyazi ukuthi yena ukhiphile umphefumulo uyabo manje ke nokufa kwalomntwana lo kuyafana nokushona komuntu la ekhaya ngoba uyadinga ukuthi akenzele izinto eziwusiko la ekhaya uyabo okuloko ngakudalela inkinga ukuthi into zakho zibe nenkinga noma zibe ube ngazathi uthakathiwe egcineni usubona abathakathi usubona abantu abangakufuni usubona abantu kanti indaba ikwena yo hayi iyazwakala go back a little bit ngifuna ukudwela kakhulu kona ngithi ngifuna ukuza kuwena makathi go back manje mhlambe wena njengomuntu oyipsychologist inani kushuthi khona abantu Dimbane abakhipha izisube ngazi ngiyake ekutheni umuntu osebenzisa morning after pill hey Nkosami ngiyabona that's a portion of me ngakho ngiyibhekisa kwena ngoba there was an onset of pregnancy and then of pregnancy base kuba khona I'm not sure noma loop noma yini but khona contraceptives ethize enga prevent ukukhulelwa kodwa engasuqala ubambe yona bese yenza ukuthi ungaphumeleli sekuhlangene I'm not sure which ngakhumbula nje ngisakhuluma kakhulu ngo ngisakuzivubela isizwe kune contraceptive enjalo I'm not sure ngayo Richard yes kodwa I'll investigate and you understand that troubles me a lot nangu I'm marrying a woman who comes to pushing now this is bizarre so wangenza ama rituals yabona nje bangikhale ngama rituals kanti kukhona okuhlela imakhe ucela iphendule wenza only iDNC ukuklinwa kwesibumbu ukuze kungabi nama infections right unfortunately into enzakalayo wangakwenza okuningi okufanele akwenze okwama spiritual rituals ukudisconnect ukukhipha lo mphefumulo ngamanye amazwi wangakwenza right wase yakhulelwa sekhulela kwesinye isibongo uyafika lo uzolala phezulu kwalo so ingane inisizalwa izalwe with sexual disaffiliation ake ngichaze this is interesting kusho ukuthi ingane genderly speaking the body is a woman's body unfortunately kune element yokuthi sekufanele umphefumulo uparticipate udlale indawo yayo ukunikeza untu kulo mzimba so umphefumulo ungakwazi manje ukuthi uzokhethapi phakathi kwale confusion ingane ibisiphuma with sexual disorientation ngoba umphefumulo is struggling to find a home la ngoba there is an old disconnect sekhona manje umzimba wesibili okhona yabo okay so ngizama ukuthi isafale further ngiyafisa si investigate futhi nale yeah ngoba critical ngizama ukunokuza udokotela but not for today qhubeka dot right ungaqhubeka dot okay siphinde siqhubeke kancane futhi lapha ngendaba yokudlula komphefumulo nokudlula kwabantu ziningi izinkinga ezenzakalayo ezinye nje ake sibuye ngento ejwayele ukwenzeka siyabona ke lokho sesichazile lokho kokudlula komntwana nanani nokungafani kwemndeni namasiko ukuthi kunento efuna ilandelele ngokusiko lasekhaya igcinwa kuyadinga ukuthi utholane nabantu abadala basekhaya uchaze iqiniso kuba kubike nangabe ezinye izinto seziyovela uthothi umuntu mhlambe sekufanele agane sekufanele ashade bese kuzovela izinto ezifana nalezo ngoba sesezimkhombe emuva sezimphoqa manje sekunesimo sesiphusha ukuthi hamba manje uyolungisa lento ngoba nalapha phambili kuyeze komunye umuntu uthola ukuthi ingane akasayithola kanti kunengane seyivalile lezakade ehoshule ngesikhathi esefika emshadeni esethi manje naye usethokozile usejabulile uselakathanda khona azothola khona ingane bese iyavala lento
Yabona sekufanele manje kudlule phezulu kwenhlambuluko noma phezulu kwamacala manje ukuthi lapha sengicela ukushwelezela lapha sengicela ukuxoliselwa ngoba manje kufana nomuntu uthola umuntu mangabe mhlambe uthola ubulele right uyabona uthola ukuthi mhlambe nangabe bulele mhlambe ekhiphe igazi mhlambe emndenini lo muntu akangene emndenini wakhe ufika mise ngoba manje unecala vele izandla zakhe seyigcwele igazi uyafana ke nobulela ingane izandla zakhe egcwele igazi uyavele lo muntu ufuna ukuthi usafuna adlule egezweni usafuna adlule exoliseni athethelele emacaleni uyabona etheneke into kunombuzo obuvumbu kaDokotela kwabesilisa uthola ukuthi nakho sesikhulelisele no partner wami ebese kuba uyena ofanda yakhipha imali yokuthi hamba uyokwenza kanje azangithatha impela angibeke akuhambise uyabona mhlawumbe futhi bekuba umqondo wakhe kwakona lo yena ithini into spiritual affectekeni ngoba naye phela unesandla kule angithi ke lithe lami ke manje uyabona nangabe ishuthi lento niyenza nina nobabili njengoba nikhande nobabili icala liphezukweni nobabili ngoba manje lento nina nobabili enikhandile ukube kuthiwa nawe ubungafuni ubungayenza indlela yokuthi lengane ayingabulawa ibulawa nje uzumthatha uyamhambisa uthi futhi kwawena usecaleni uyabona okufanele nangabe kuzoqala ukuthinta izinto ozalengane manje uyathinteka nawe ukuthi nawe umbulali khona ubuzile ukuthi thina laba abesilisa babe nebudget lokuthi bangazi ukuthi bahushule ukuthi bekwenzekeni uyabona akazanga nanokuthi ukukhuleliwe akazanga nanokusukwenzakaleni likhona indlela yokuthi bazi clean bazigeze bona entweni efana naleyo angithi ke lapho nangabe ukuthi kuyenzeka vele into enzekalayo ke leyo kuyenzeka omunye umuntu uthola ukuthi mhlambe uthola ingane nje akamile kuwe wedwa right akasayazi lengane ukuthi ekabani phakathi kwenu mhlambe nokuthu yabona bese khethani manje ukuthi lo sifazane akabulale lengane wena awazi lutho wena uyabona mhlambe uzoba mhlambe namasayini nje ukumosheka kwento zakho nanani mhlambe uzothatha isinqumo ake ngiyobheka into zami angizazi nje ufika mhlambe sewuyatshela okay usewuyatshela kunento esoso umuntu ozwana naye kunenkinga ethile nethile ukukutshela ukuthi kwenza into eso uthi naye angazi lutho yabo lelo cala lelo lisikwe lula phezulu kwakhe kodwa sekufanele wena manje ulungiswe ngokwedlozi lakini safanele ubuyiswe manje uthole umuntu omdala wala ekhaya umchazele iqiniso ukuze manje uthathwe wena manje ukuthi ufakwe lapha endlini yakwagogo kube nezinto ezizinhla lokuzala ekhaya ezokwenza ukuthi nina abakwabane nanga umntwana ube nenkinga lapha uzwane nentombi yakwabani le ntombi eyakhipha umphefumulo noma iyabulala ingane la ekhaya noma ke kade bengakabi nento mhlambe eqhubekana ukuthi mhlambe bekukusele okujola ningakaziyo ukuze manje kuvela indlela yokuthi ngokosiko la ekhaya ugezwa kanjani wena ngoba nawe manje unethunzi ngoba igazi lakho leliyana elifile uba nethunzi nawe baba wengane uba nethunzi balaba ingane yakho ngoba kube kuthiwa kuqhubekile lengane yabakhona ubuzothinte ukuthi wena wondlela ingane noma mhlambe lengane igcine ibuyizela ekhaya ngibona ngasebesilisa bona bathwale kakhulu especially uma ngabe uthola ukuthi kuphinde kube nalento ukuthi abazi ayibona nje phinjelwa izinto nje bona nje kungahambi kahle akazi ukuthi kunesimo esikanje kakhulukazi abantu besilisa bayacindezeleka ngoba umuntu nangabe ezokwenza lento omunye vele uyenza ngenhloso uyabona uthola ukuthi akazi omunye onenhlanhla uyambulelwa ngomhlambe ngokuhamba azayithola indaba ethi mhlambe nangabe sembuzo omunye agcine evumela ukuthi cha ngakwenzisa ukuthi nokuthi uyabona akazange abheke ukuthi lo yamuntu upartner wakho semfaka enkingeni uyabona noma ummoshela izinto ngoba lento ayizuvuka la kena yedwa izovuka kubo bobabili uyabona ngoba phela lengane igazi lalo ukuze kwakheke lengane ngeke ke kuthiwa kuzogeza umuntu oyedwa lapha kodwa kunosiko thizeni ukuthi ke angeke ukuthola ukuthi uzoyogezwa kubo intombazane njengalo silitha ngeke mina akahlali phansi manje nabantu abadala bese ikhuluma bese kukhulunywa ukuthi ngokosiko lana ekhaya thina senza kanje iyangichaza le uyabona abantu abageneralize ngokwala ekhaya
Yeah, ngiyayisaba lento abantu asebevene yonke into isiko yonke akwenziwa nje esho umuntu okwakubo izokulimaza lonto ngoba manje uzothatha into uthona ngokosiko uthi ngokwala ekhaya right dokotela ulalelwe na abantu abasindisiwe la abangazenzi lezi zinto ngokosiko nangani nani kodwa lesihloko siyamthinta njengamanje ukuthi lento ngayenza lento isolution ke wena ke mayifika ku Dr Mlilo ikhona yani isolution u Dr Mlilo na lo muntu uyabona ubumtshana ngeke aye ekhaya ngoba ekhaya ayithintwa lezi kodwa manje uyalifuna usizo manje le ilapha ke la ikhona uyabona nje okuyinkinga kakhulu sisakhuluma ngalabo bantu njengami ngo Dr Mlilo ngizokutshela inkinga ngoba bayangihlupha bangihlupha ebusuku yibo laba abangivusa ebusuku ngeze ngishana isikhathi yabona bona noma ngibagcaba bona beze ngesikhathi igcwele abantu phansi bafuna ukungivusa ebusuku manje ke leyo uyabona ngithathe engathi manje inobuqili obuthile noma inemfihlo ethile sike sekhuluma ngokuthwala nganoma inesithwalo phakathi ngoba manje egcineni asexakekile uyabuka ethi Dr Mlilo mina sengivalile manje angisasebenzi uyabona ethi hayi dokotela manje isonto lami engisonta kulo alivumi uyabona manje uzongikhipha kulomsebenzi mina engiwenzayo yabo bonke abantu abaphumela yini wena ezedala ukuthi wena uze ebusuku angithi abona lolu daba nje basikhuluma ngalo manje izomthinta manje kodwa manje uzofuna indlela uzokhokhoba manje ethi athi ngifonele eceleni manje dokotela ayikho nenye indlela esingayenza noma mhlambe ongangenzela ngayo uyabona ngicina sengibagcaba la uyabona ngoba kungabonakali uyabona ngiyazama ukumsiza kodwa manje angangicaba idokotela la kuzobonakala khona kodwa manje ubatshela ukuthi abantu abangakwenzi dokotela ukulala nomfazi womuntu nkosami ukulala nonkosikazi womuntu implications zokugezwa ukulala nonkosikazi womuntu uyabona nje nangabe ake ngithi uzolala nomuntu ongesiye umaqondana wakho noma umfazi wakho lapho kuyaphoqa ukuthi thola into yokuthi ugeze ngoba lo yamuntu awuzazi indlela zakhe ukuthi njani awuyazi imoya akayembethe abantu bayathwala manje abantu bahoshula izisu nje basikhuluma ngesikhathi wena uhamba uhlangana naleya muntu uzobuya manje naleli athuzi noma uzombathwa ile yansila yakhe uyazi ngisho ngoba Khumbi Joyce kukhona insizwa iyakuyalela nonkosikazi womuntu right kwaya yaqala yafila guilty yasedokotela iyayeka okay yafuna umuntu ozoyigeza kodwa wesimama okay ngoba yayalela imifika Khumbi Joyce yabo atosisi hayi into zami lesi ake uyamazi induku yami uyamazi usibani na ebese lo hawu sisumazi kanjani nathi cha lo sis lo mina ngangithandana indoda yakhe ngoba bengaziwa ngenza 1 no 2 wena ulale ngesikhathi nomkakhe ngesikhathi nami ngilala nendoda yalo yabo so into zami lesi angithi ke manje eyinto ke ila uyabona kunalento ethi kuthi umuzi wendoda uyabi kukhona ke wena uthi uzohamba uye lapho uyohlangana naleya muntu kanti umnikazi waleya muzi ubila mhlamba akahlali khona izizwa kunetha ke lapho ke ilapho bazogcina sekubuya khona nenkingi ngoba ungene esibayeni esibetheliwe kwaze yazi le ndaba le kwabantu besilisa khona into engibonayo bamntu abethisha uTikTok ubuye wabaleka usuphinde wabuya noma inkinga manje ama comments alawa awasasawathola kodwa ke uthi icala lokungazi lingakunetha yini ukuthi manje angisalifunda indlela bebhale ngayo kodwa bese nje ngoba yena akazi ukuthi why fanele zezimnethe no cause akazi and again owenzile angithi ke manje into ezokwenza ukuthi ke manje zikunethe nawe ngoba manje sikhuluma ngegazi lakho sikhuluma njengomuntu uthola ukuthi ake silinganise ngomuntu othathwe linsila yakhe yahamba ayosetshenzwa angithi usuke ngazi kodwa inkinga ezizokwenziwa ngale yansila yakhe zizobuya zize kuyena ikho ke lapho uzogcina sewuthola inkinga sekuyaphoqa ukuthi wena nakuthi uyabona ukuthi khona la ungatholi khona sukuma yenza indlela na ukuthi uzinto zami zabhajwa ake ngisuku yo kufana nani kufana nokuthi
uthothi kushoniwe la ekhaya sekwenziwa lento ekuthiwa mahalavu sidiliza indwangu la ekhaya uyasuka abantu abasebancane njengabafana bayodla imbuzi yakuloya muzi kanti le yambuzi yakuloya muzi kudilizwa indwangu zakhona ngoba ukufa bekukhona ususwa lo le yandwangu noma kudilizwa le liyathunze lemnyama nigijima nina nisebancane niyodlala embuzi ekugcineni nakunenkinga eyenziwe kuloya mndeni nonke nibuya nayo ngomthetho kuya kube imbuzi leyo ekube yomndeni ongabe ayiziwe uyaqhitshwa abanye abaselokishini balwa kabi nawo badeni sincisha inyama nikhipheni abantu baze bayikhiphe kuthiwa idliwe le yambuzi umuntu wayidle engakazi iyaphuphisa uyabona imbuzi uyaphupha uhlala yabo ugcina uphusha amabhentshi emizi yabantu uma khona izinto izehlo zakhona nawe zikwehlele Bafethu, 2 minutes asele before siyakunonduduzo. In fact, it's just 1 minute. Siyakunonduduzo nezindaba zika 11 o'clock. Emsakazweni 98.5 FM namhlanje ekseni. Sikhuluma ngeindaba ecabanga ukuthi ziserious. Lezi ezingaka ke I wonder ukuthi are we going to get most of our comments yini? Udokotela usakunikeza omunye umqondo ukuthi banokushaya kokhob, which is okay. WhatsApp ungcono ke wona uyavuma ukuthi uba anonymous kuphela ke nje usho nje usaqala ukuthi nje ngicela ukuba uanoni ngoba kunabanye abalaleli yabona asesikwazi ukuba bona ungasheshe ngithi usibani bani kanti ubufisa ukuba anonymous. Number ka WhatsApp 068 764 9969 068 764 9969. Khona Facebook page inanda 88.5 FM update khona group it's asilungisele there on Facebook. Nondu nomvalo usekhona nezindaba zika 11 o'clock emsakazweni wakho ngalesi sikhathi. Asilungiseni with Queen Rejoice. Siphinde sikwamukele emsakazweni nanda 88.5 FM namhlanje kwilisonto mhla 18 May 2025. Sikhuluma ke ngeindaba ke ze ukukhushulwa abos konke bafethi stata konke kukhona ke lokhu bamndabentla asho ngakho ke uyabona ke manje lo onenhloso kuyafana neprocess okawasichazela yona nalo oyethathile lo mphefumulo hayi ukuthi nje uphumile nje hayi ukuthi ngokushulile kuphela kodwa ngokushulile uyosetshenzwa la uyakhona eningi awe ngudayisile ngathola imali bayosebenzisa izinto zabe ezithize. Okay, uthathile lo mzimba wahamba wayodayisa somehow angikutholi kahle. Okay, lazo uthathile lo mzimba wahamba nawo uthengisa shuthi kahle hle umunye wabantu wena nje abanjani abathwalayo ngoba shuthi uthwale ngegazi lakho. Alright, uyafana nomuntu othwele lapha ngoba lo muntu lengane iyosetshenziswa lapha lento yosetshenziswa wena ukhokhelwe kwathathwa lo mbungu yosetshenziswa ukuthi manje icala phezulu kwakho ngibona ngazathi angeke lifane necala lomuntu okade engazo ophunyelwe yisisu kwathiwa siphuphumile yabo yakhe indaba sekufuna manje uyiqale oxoleni ngoba wena ubulele umoya waliyangane mangabe ubuya phezulu kwakho ngoba iyakhula mayikhula kuqala kwenziwe izinto kufanele uhlale eqiniseke ukuthi ngakubulala ngoba kwakwenze njani. Inhlambuluko nangabe kuzokwenzwa lento einhlambuluko iyayidinga ukuthi uhlale eqiniseke ngoba inhlambuluko nangabe uyocabanga nangabe kuthiwa umndeni wezinhlambuluko kuqala xatshana futhi kuba khona abakhala inyembezi nakuthiwa kwenziwe inhlambuluko kuyima kuzohlala phansi ekhulu ngoba zisuke ikhishwa njengoba zinjalo nje indaba zehlaza zinjalo uyabona manje ke iyafana nokuthi wena ifanele ukuthi nangabe ibuya liyangane ingabuya ngendlela ezingafani ingabuya uthi uthulani uyambambaza ibuye ethi akusikho lokho mama khuluma eqiniso ukuthi wangibulalelana
nimbona umuntu ezaca nimbona umuntu ebanenkinga kanti akakakhuluma okuyikona iyo ke lento edala ukuthi nangabe uzofika emzini umuntu kunento ezinhlambuluko unangabe ukhona bethi bayayenza inhlambuluko bengayenzi kahle ubathe ukuthi cha angakayi la ngifuna khona la ngifuna khona nikafiki khona lokho kudala ukuthi kuze kucela ukuthi bafike khona straight uyabona bekhuluma kuyikona kona abakhulumi kamnandi ngoba nako kusengasezi kahle omunye usuke esekhala inyembezi lapho sikhuluma ngenhlambuluko eqondile uyabona engicabanga ukuthi ezinye zezinto lezo esinokuyikhuluma noma esingeke sigagule kodwa sinokuyikhuluma nangabe sekuphoqa usuze wafika sesikuthe ukuthi cha wena kunokuthi uwawuwenzelana yabo sekufanele ukhulume iqiniso sokuthatha sikubuze siyakutshela uwawuwenzelana ukuthi kufanele hayi Dr Mlilo kwakuyisimo esithile noma kwakuukuthi sekufanele kubiza umuntu omdala kuhlale phansi ekhulunywe iqiniso ngqo ukuthi nanga umntwana into zakhe azilunge nje ubulele unengane ayibulala lapha bese kulungiswa kudaba lakho la yo usuvela bengithi ngisaya khona ngoba manje abantu abasathembayo ngiyakwazi ukuthi kulandwe kodwa umuntu omdala oyedwa kufanele ikhulunywe kuyena angithi ukuzilunga lento manje sidinga umuntu omdala wasekhaya ukuthi ubani omdala ohlala naye ekhaya ethi ngihlala sicela usilandele yena yabo bangasenabani ukushuthi ngasilanda nesihlobo noma ugogo wendalo noma umkhokheli wasebandleni noma ubani kwenzakala njani kodwa sesifuna umuntu omndeni ngqo ngoba kuyenzeka uthola ukuthi into enjengale imfihlo ifuna ubabheka abantu ozoyikhuluma nabo ngoba omunye ngagcina manje uthola ukuthi kwayena uzothi uphuma la usehamba manje usehlekisa ngalo umuntu uyabona lona manje ngazathi kungaba umuntu ongcono owumndeni isikhathi vele sekho ila kubantu besilisa dokotela cha ngithi ayicace le ongazi kwathi ithunzi izomlandela ohlanganile noma okhipha imali wathi akahamba yobulala lo uzolandelwa ithunzi aphinde abe necala lokubulala kabili kuyena unecala uNkulunkulu ngisho emndenini wakhe kuloko safuna noma engazathi manje ethi yena ufuna ukuyogezwa angeke kusafuna adlule ecaleni eqala ukuthi uzokwenza ubukenziswa yini uneqala ukwenza sakhuluma ngecala kuqala asikakhuluma ukuthi ugezwa kanjani fanele adlule kubi sisakhuluma ngecala uyabona kunale inkonzo le yasemanzini esijwayele ukuyenza yabo lelandelana nale wawunayo ababe khona bangakutshela kunomntwana laphana oke wasidida sathi nangabe sesithandazile sathola ukuthi ke lo mntwana lo isibonga ayibiza ngasa akusizo sambuza mntana wami wakabani wathi ngwakabani sathi next akusiye uhlala nobani ekhaya wathi ngihlala nogogo nomalume sathi sicela usilandele ugogo ubuye naye iyabuya nayo ugogo ingane ithe mayifika naye la ethi uvahlongane hayi isho mana lo mntwana lona ubusabela kwesinye isibonga ayila kahlala khona ukuthi ngoba lapho umoya usukukhuluma kabe bayazi nje abantu abeza lapho into nayibekwe nje rafu ngoba vele sisuke sifastile eziliyo ngithi mina no hlokana nangabe usakhulumisa lo mntwana uthi akabizi khona kuthi angibiza umalume umama walengane ulale nomalume kwase kuvela lengane yabona sibiza ugogo siyabakhipha lendlini sihlala phansi esigodlweni ngithi mina lezi ndaba asadinga ukuthi zikhulunywe la enkozweni sefuna ukuthi zikhulunywe eceleni nomuntu omdala manje uyabona lapha ekuze kwagcina kwaphuma khona iqiniso wathi omunye umalume mina ngeke ngayizwa indaba so wawungayikhulumi ngani ngoba umama lengane uzophambanelwa ekhanda bethi uqalile kumanje ikhanda lakhe liphambene sathi lalelane uzodlula emhlabeni kodwa sicela engakadlula emhlabeni lungisani lenkinga yalo mntwana ngoba lo mntwana manje akasabela indawo manje yabo kulala umalume nomshana ngoba esinye yabona manje lesi sibonga bambiza ngaso akusiso bamthatha lo mntwana bazombuza kwenye indawo yabona lento esike sakhuluma ngayo khona bamenza wayijazi kwenye indawo yabo uyayibona inkinga ukuthi lento ibijule kanje begqitshwa ihlazo lasekhaya kodwa wena vele unesoka kwathiwa ingane yakhe shonisa la masifika thina sagida kabili sathi nix
never ngoba lapha kule nkonzo yasemanzini kusokhuluya amaqiniso sosuke sifuna ikhambi nesindiso yakho mana kunesathi asikwazi ukuhambisa lengane lapha emanzini lengane izofika imosha izinto lapha nisidalela inkinga nayo ingabuyi lapha kodwa sibulela umuntu ake siqale sikorobhe yona kuqala ngoba ngesikwazi ukuthi akasikhonanga ukuyofaka lo mntwana emanzini ngiboka nje inhlonipho yobuye uthi sikhulume ngasese kunezinto nangabe sesemoyeni ezingafuni ukuthi sihlambalaze kunezinto angithi manje fanele ubhekele lo yamuntu oqala manje owenzele inkinga ukuthi kwayena manje isithunzi sakhe fanele ungasibulali ungathi ngoba usubonile ukuthi lo muntu wenza into ethile nethile ubulela umuntu yiba nendlela manje yokumbiza eceleni umakhe uyabona ukhombe manje ukuthi kahle hle fanele leli gama lokuphilisa nelokusiza ulandelele ulandelele ungambulala ukuthi ngoba vele wenza ukuthi angisase ngimbhadlaza nje phambi kwabantu ukuthi ayihamba useyazi ukuthi unjani Gizwa kahle. Isikhathi 18 minutes after 11 o'clock Thabo, not so much as expected namhlanje ngiyazi khona but lezi private most of the time ngoba abantu kwidisho so understand ukukhona ngabo khandlisha le topic ibona kwajengami nje siqala sengingcono ngeke kwathi kombe izinto eziningi ezenzeka emakhaya ngoba ngenihlale nengane ekhaya kandiyiginsi ne uma waxhopha nomfundisi wasesontweni akuyona la ekhaya ithi mina abafundisi wasesontweni angabiza isinodi yakhe isikhungo sakhe ukhavwe kumama nobaba ubaba bamconfront bamofferishe healthy money agcine evumile ngoba ebona imillion esandleni nevene yabo so umfundisi manje lapho sefanele ibuza umbuzo uzoqhubeka idike ngoma ngoba usemkofelile na there's another question that you've got to ask umama yena ubehave kanjani enkonzweni mesazi ukuthi indoda yakhe kwakhulunywa naye yazoncengo ngoba the truth of the matter ukuthi umfundisi uzotshetsha haze indoda yakho ngayikhokhela 3 million njalo ukakhohlwa lo uyazi naye uyazi ebese kuthitha kanjani mazi ukuthi konzakalani futhi ufebe bakhe baba u3 million neven so we are sitting with into njengalezo conditions as a creator le kade ngikhala ngako ama family dynamics agcina esewela ezandeni zo Dr Mlilo yabo ukuthi kuqala kuyona lento khiphiziswa Queen Choice because I've never understood ukuthi ekhaya namantwana notri nonke nama abortion something is wrong you say kukhona into engingisho engayifundiswa umaya yabo ukuthi inde ithambo lomuntu ongasekho emhlabeni umuntu makuthola amathambo umuntu abizwa ngamathambo kekuthiwe yini because phakathi kunolibo fuzo iDNA uma kuthiwa nangu umagodwa kwami lapha une cancer bese sithi I know sicela ukuthola ilokhu zakhe izomlapha le bese emkantsheni bekhipha iDNA yakho bese bethatha iconze bekutesta live nelihlangane likamama sipheke manje into ethe ukuthi ixaxa yabo bamjobe ngayo ma directly ama immune cells ngababa avena qala yolapha ama cancer tissues somehow uma usephethe iDNA yakamhlongo uyabona yeah so uyabona lo muntu ukuthi besides to wathelwa ngenyongo usephethe wena usebalance lapha ushuthi no Dr Astroli uphethe manje ulibo lo khokho bakho yeah waphethe ne yakho njomane le iDNA yakho njomane yeah uyabona so ke ngichaza ukuthi uma konakala phezulu yeah ne kwehla lento izofika la ekhaya yini no5 imkhiphizisi namantombazane ekhaya khona into yakho yini umagodwa la ekhaya naye ushada ekhaya okwakhiphizisi khanda wrong phezulu khona into wrong khona into okwayikhuluma Thimbani eqaleni uyibekile ngendlela yakhe sengiyakhumbula khona kwangibuza ukuthi yini ikarma ngesiZulu ngicabanga ukuthi lento le ekuthiwa umkhokha ayibekile lokho kodwa khona obuthe ngiyakukhumbuza manje ukuthi ubuthe uzokhuluma ngekarma ila bese ngiyakhona ukuthi Queen Joyce ama abortions on ama karmic obligations ongazo siwabona what comes around goes around right
ngakhipha isisu ngisumfana ngifunda euniversity nginentombi khona ngoba izoxoshwa kuphi kwadlula sahlukana ngashada nomunye umuntu ya akuqinwanga akwenzanga lutho wakhipha imali nje wona ngakhipha imali so ngihamba nethunzi omnyama ngizolukhiphela kulonkosikazi omusha sengimthole ziyaqala ziyaphuphuma izisu la ingane yami ikhulelwe iphuphunyelwe isisu i-second born iphuphunyelwe isisu umfana wami lekhaya aqala phuphunyelwe isisu entombeni yakhe na umbuzo kusefanele sibuyele emuva ke siyolungisa le kababumiyeza lesisu sikababumiyeza so 1979 asikhipha yena kuze kube nje la ekhaya kuze kube nje but abantu benze nje baye bahambe bayohlola yabo bangabuyeli emuva kwethu all star bayohlola so ebese uDr Mlilo enza umkhawulo ibiba zakhe zokukhawula ukuthi lento ingabisaqhubeka ekhaya kodwa kuhambe ikhawulo lisebenza mase eqedile kwahlanganisela ikhawulo ibuye lento manje kwimithwezi ngoba wabasiza ukulokuza uDr Mlilo mhlawumbe ya hold back for 10 years kepha ulibofuze yakhumbula ngenze ngomakoti abathi umakoti usephethe phela ulibofuze usazobuya usabhiza udownload kubazukulu lento ke manje yala icabanga esuka kona akasekho nomyeza emhlabeni ukhuluma manje uDr Mhlonge emhlabeni yabo so that's another thing abantu fanele bayicabanga yabo and abayicabanga ikarma ke ama abortion yenzeka kanjalo impinda ngenxa yezinto ezenziwa okhokho bese kuba isiqalekiso ke uma lokazana wayechwenza wafika lekhaya eyishinga nje yabo nefika la angasiphatha salozisuma ukusebenza eGoli badlala escort njalo uma athi kodwa akakhulumi kahle umakoti mntanami ubokungikhuzela yena izinto akabuyazikhuluma ziyangilimaza athi kuwena la baby ungabona salukwazi suma wakho salukwazi sonyo esisayo mina phela angifani naye mhlawumbe akaze makwakutshela yena ukuthi kimi khona wafetshwayo yabo umngami lo khuluma lezo zinto nefamily yakhe ngenxa ukuthi nami ngiyayazi le nto ukuthi ngempela ikhona ngilimali bese ethi nkosikazi besingekho isidingo sokuzokhuluma kanjalo nami ngokulimala bese ngithi kodwa nani mali into ongafihli inkinga yabona ukuthi esixabana lapha eGoli wangitshela ukuthi lekhaya kwafetshwa athula ugogo angasho lutho ebesethi yazi ngoba usekhulume kanjena awudento ngiyibuyisele kuyena enze isiqalekisa athi ngoke ngibona ukuthi ingane zakhe ziyozala yo Joyce uDr Lungene Zufo zifunde iqedwe euniversity ziganywe zonke lutho ukuzala abafana bazala abathembisana kwakhuluma ugogo kanti kwakhuluma abani ugogo bese kuthi cabanga lento yenzeka ngo1980 ngo2025 kube khona isakwazi esino 83 sithi umamhlongo ngiyakhumbula ekhala la ngimkhuba kamalokazana yabo bantu abami angifuni ukuyingena ijulile kepha hambani nina niye kubani ungalangala zimthole into abamhlophe afika nenzele amanzi amhlophe aqine ebese kuzocela intentelelo lapho mama uzobonaka abantu bezofela bandabethu isikhathi siyabaleka nale ndaba ucela ukwenza kanje ngicela ukuthatha le comment sizoya etolo sizobuya futhi molo lapho Queen Rejoice mamncane kanye nobaba umyeza nayikhuluma le ndaba yokulala nabantu babantu ngibone isimanga insizwa laphana isesibhedlela awazi ngaphambili la ukuthi liyisima kanjani inzima le ndaba ngempela ukube kuyakwazi kwenzeka ngaba kwenzeke lo ngoba manje ezinye insizwa ziyabiya ngempela ezinye uthothi ihimile uyena ogcina lo uyena yedwa manje ayisazi ukuthi izokwenza njani melahlelwe lo nkosikazi wena usufike usulala naye ayikunzima I got ngempela insizwa from Pastor B. God bless you everybody in under FM 88.4 lapha emachobeni la isikhona from Pastor B. God bless you. Pastor B awuyile ngale nkonzo wena mfundisi
kumnandi kuba nawe mfundisi wami isikhathi sakho 27 minutes after 11 ekseni nansi indaba la uPastor B noma vele masikhuluma ihloko ezinye ziyavumbuka ke along the way noma singa leyo yokukhulelwa kahle kahle ayithinti but inabo ubumoya imimoya phakathi ngike nayithinta into yokubika indoda ibile kwayo nangu lo use ngekuthuntu yayi mina ngithi yilumbu or noma okunye ungena sibayeni samnumzana I don't think ukuthi ukushima angibona ukuthi ukhona umnumzane ongathokoza ongajabula uma ngangena esibayeni sakhe angithi isuka kuphi isuka lalelo uthola ukuthi sewulobolile wadlula endlekweni wakhokha wenza yonke into washada abanye ke emva kwaloko siyahamba usethi hayi ngoba angihlale ekhaya ingcono ngibiye ukuthi mhlawumbe udrivela ama truck yabona kahlale ekhaya mhlawumbe futhi omunye uzokwenza lokho ngoba sekukhona insolo ethile ayisolayo bese hayi ake ngihambe ngiye ko Dr Mhlongo ke ngifike lapha na ke ngithi akusimo ngasiboni kahle athi udokotela hayi awuthathe nako uyabona utho ukuthi kusuka kunezathu omunye mangabe ezokwenza kodwa ke negange ke zikhona ke nje utho umuntu nje vele uyisigange uyabona makuukuthi mhlambe umuntu lo osondelene naye akayiphethe kahle ke hayi ke nawe uzogcina zikushaya hayi ngezwakala Pastor B uyasho ukuthi bebe cross night so urelaxile namhlanje uzilalela right umfundisi wami athi lana ubheki ishelembe impande lothani ngicela ngicela ukubuza nginomfowethu la esisanda kutholana naye uthi abesifazana abawu6 asezwele nabo bachithekelwa izisu and abanye akasabazi bahamba bayapi manje ufuna ukulungisa izinto ngezingane umbuzo enze njani kulesimo ngilapha enkandla eqhudeni ethi sibo okay ngicela siubambe umbuzo wakhe ukuze suphendule nje kahle esophendula after ukudayisa ama sikusela nje imizuzwana nje ligamanxe elishumi nomuvu umsakazo wenanda 88.4 FM ekseni uhlelo asilungiseni silungisele le ndaba lemphefumulo yachitheka namhlanje Inanda 88.4 FM when we A strongly advised. right sesibuyile isikhathi 25 minutes before 12 o'clock welcome back asekho ngempela isikhathi ke manje ningafike ke nithule nama comments uma isikhathi singasekho nivele ithi wa please nathi indaba ke la dokotela bekhona le yase umfowethu lasenkandla esimbambese ukuthi sebe u6 bayaqhathela ngicabanga ukuthi uyabona ukuthi kusho sonayo inkinga ngoba ubuza ukuthi enze njani kulesi simo okay futhi lapha ke simphendula umfowethu into engiyibona ibaleke kakhulu kuyena akake qale azifune yena qala angaqala bheke laba bantu siyayibona inkinga yenziwa yilabantu bangamfihlela bangenza akake qale azibheke yena qala akaye nje kubantu akayofuna ngaye angayi futhi kumuntu oyedwa akakethole nje abantu abahlukene azofika afune athole inkinga ukuthi yena ayikho into ewucobhothile kuyena ukuthi nangabe eke ngoba kuyenzeka omunye umuntu uthola ukuthi kusetshenzwe yena ukuthi makufanele agane nase kufanele alobole bese kuyabhidlika ziningi izinto ezenzakalayo ngithi ngakho ngithi akakayofuna yena yawo akasifunene asithole athole yena ngaye qala ufese ngibona usubekezele kakhulu ukuthi baze babe isithupha yabona wafuna mhlambe nakusenzeka mhlambe kowesibili noma kwesithathu aqala sukume ethi ayikhona into errong yabona ngoba kufuneka na uqhuzuka ungaqalaze futhi uqhuzulwa yini fanele ubheke or ngikhahlele nje noma ngikhahlela ini uyabona manje wena uzolokhu uqhuzukile nje uqalaza ukuthi ekuqhuzulayo akake zifune yena aqala uzoyithola inkinga ukuthi kahle hle yingoba kumthakathi
noma mhlambi ngoba kuyilabantu asuke eqondene nabo fanele athola inkinga ukuthi idalwa yiloko bese ezokhona ukulungisa ngoba ngeke sisho ukuthi ke okay akake lungisa indaba yalezi ingane ngoba izosuka imdide ngoba akayazi lazo iqala khona fanele aqala sifune ngayo iqala bese ithola ithi okay mina inkinga yenziwa kimi nansi ukuthi mangabe ngiba nomuntu osifazana akwenze ku1 no2 bese ke khona alungise lento kuyima ezoqala kabuye ezolungisa indaba zabantwana. Ya, okay, usenzeni sanibonani basakaza bahle. Hawu nazo nayikhuluma inkinga enkulu enzeke emphakathini wakithi. Kunezinkinga ezingaka nje ile mkhuba. Freedom siyabonga Mkhonto, keep up the good work. Alright, ubando sibonelo kwenza uthi baba lento okhuluma ngayo ngiyayazi mina ezinkonzweni ziyafihlwa izinto ezingamahlazo. Kodwa uma kwenziwa umuntu nje uyaxoshwa khishwa ibayasi kuminjalo uma ngabe kukhona izinto ezothi uma ngabe zenziwa abathize ngoba nakho thabo benezikhundla la enkonzweni sokufihla ke sikufihle kwayitoka wadikoni sikufihle kodwa uma ngakwenziwa umuntu nje ukuphunyela obala besibonela kuxoshwe ngisho ukuxoshwa inkinga mangabe ngempela izoba kanjalo ngishilo namhlanje ngathi abayeli bami bakhona impela kodwa namhlanje khona into ebagodla kancane sike size la. It's a very typical angle wevele ngazi bamndabelo zohamba ngayo but let's say ubaba ke lengane akafuna uyahle umfazi wakhe mhlamba akakwazi ukuba nengane noma umfazi wakhe uwilling ukuyikhulisa lengane kodwa ugelo ufuna ukuyiabort. What if ugelo ocela imali ukuthi ayiabort ingane? What if it's the female ofike abort ingane yangakutshena wena? What if wena lengane ubuyifuna kodwa yona ngoba kodwa yena umuntu osifazane ekade enomunye umuntu noma yena ekade ufuna ukuthi agcine eseshade nomunye umuntu noma esezalele omunye umuntu le yakho ayibone izi mistake IDL ukhuzana abort. What about then? Who offers us meals isi-abortelwe ingane kade siyifuna nekade siyithanda nekade siyimisele ngazo? Who offers us counseling? Ubani ukabheke lokhuzane the causes nama damages that men lokhuzane have to go through okade seyibone ubaba or maybe who had been longing to be a father for a long time yabo kodwa ekugcineni avedana athi umuntu is my body my rules avedana hambe cause in the end miyokade uyikhiphile imali you always the bastard but kodwa manje ukuthi wade uyifuna but wade uyifuna and you're willing ukuthi uyikhulise lengane this never gets spoken about. Let's speak about that angle for a change. Asike siyeke leyo ukuthi always bashing men is a very typical angle. Asike siyeke leyo angle for a change. Thank you. Ukuthola cela mina ngalisha igama nginankinga ngina-flop ngicela ukubuza kulabafethu abake bayifica kule predicament yokuthi ulokhuzana usehambile ushaya idayisi wathola ukuthi kukhona owake waskipha kodwa mhlamba akasamkhumbuli naye oyamkhumbula but la kwi-family mhlawumbe akanayo indlela ne-approach akwaziyo noma mhlawumbe abantu abadala uyabasaba or noma ifamily iyinhlaphanhlapha amafamily amaningi ayinhlaphanhlapha noma ayikazi yenze kwayibona mhlawumbe kwifamily abazi ukuthi lento le ngokumndeni bayenza kanjani yabo ukuthi would it be advisable ukuthi lo mjisa ukuze izinto zakhe yilungi mhlawumbe usexoshwe nasespan noma nje izinto zakhe zambhedela? Would it be advisable ukuthi enze lokhu okwenziswa ileso sangoma noma ileyo nyanga ukuthi imenzise ngaleyo ndlela yakhe ngoba obviously uzofuneka ukugeza ngezwe no sweet nani nokugqoka? So ngibuza ukuthi would it be advisable then ngoba la kubo abazi or la kubo you heard what I said. Yes, sikuzwile siyabonga. Okay, ngizocela uqala ngoba indaba enhle for the first question ukuthi nina abantu besilisa ngazi ukuthi nikhishwa
angisifusi futhi mama sesisho njalo sithi it's my body my rules unqenge angithoba unqenge athi nje my body my rules ahambe uzinto yakhe now you are going through depression anxiety like uyithanda lengane nibuzimisele nangayo usisa decide otherwise it can break your spirit as a man causing you to be toxic amanye amadoda they end up drinking alcohol amanye agcina se promiscuous many promiscuous behamba ibhabhabala ngoba izama ukuthola lengane yakhe isholosis bese bakhona ama cases are complicated Dr. Mdila kafike kumina ku counseling uthola ukuthi Thabo usisi uneshende bese etshelishende ukuthi eyazi lentsha isingikhulelisile yabo bese lo nofethu ngizokunikeza imali ukhiphe isisu salentsha le ungayitsheli ukuthi ushade khipha imali yeah hayibo hamba nasikhiphe lento vele njengoba ungipromise ukuthi uzomala yabo ngokuhamba kwesikhathi yabo bese siyabuya hayibo now this is what women do with Thabo and this is what Dr. Mdila abantu sifana bake baconfess ngini ahambe ayosusa umsindo la kumina unqo mhlawumbe ngigcine ngimphushile yabo aze kumina akhulumele ebusweni angikhombe yabo ngekathi ngivika bese ngiyamphusha ebese thi ngamshaya ngaze ngamphusha kwase kuphuma ini isisi aba shall abortion ekokhelwa yishende abuye ebese thi ke ngalento wayenzayo ukuze ngiphuphunyelwe isisi njalo lento mangithi ngiyafuna siqhubeke akusavumi ngona yabo so for that reason ngiyakushiya yabo nihlukaneke mfowethu bese ehamba eyandela shende yabo uyafika kule shende usekhulula ingane yakhe yabo kodwa manje inkinga leli yashende lizosafarisha itrauma nama stresses nobumnyama bami akaze manje akuthola ndo lizosafarisha itrauma ama stresses nobumnyama bami ngoba bangenze lento impinda ke le yo hayi ngizwa kahle nengane ngeke imthande ingane eshade ngeke izimthande khona into engikhohlwa kuyishejulile uKhendrick Joyce uma umuntu esifazane ekhiphisisa iDNA yalo akhiphisisa sakhe remains active for quite some time in fact iba active for a period of 8 years okay the danger is this angakhulelwa isisu senye indoda right ngesikhathi esikhulelwa bese kuphikapeka nolibofuzo lwami imicrochirurgy okay yeah lalela ke manje ibefika lengane uyisingamthandi nonini ngamfuna ukumbona yabo njalo imbethe futhi lo ya imbethe lo one so but what is going to happen uma mina ngeke ngathola ingane noma kanjani zizohlangana inkomane yo and zizohlangana ziqomana ayibuye ku doctor 15 minutes sokusala 15 minutes nanguke la Dr. Mlilo unangu uyafuna ukuyokwenza zonke izinto alungise ekhaya kuyinhlakanhlaka uma kazwani nomalume la sifike sibike khona sishisa senze ngokwala ekhaya kunzima ukuthi ngafika ekhaya ngithi nginesimo esikanje engidinga ukulungiselela kungenzeka yini ngifike kanjomane ngenze khona ngigeze khona ngiqede khona ngifike ekhaya sengiqedile ake ngimphendule mfowethu shuthi la uyabona le esikhuluma ngayo ayifani nokugeza ukuthi wena uthakathi ufaka isilwane uyabona le isuke idinga ukuthi idlule straight edlozini ngale kwalokho kuyophoqa ukuthi yena akathola abantu mhlamba awubabomncane noma ubani kodwa akathola umuntu umndeni uyabona lo yazofike ayendlala lenkulumo ngoba lenkulumo yakhe idinga ukuthi kahle hle ayofika straight kubantu abadala ngoba langabe yenza lapha ingafikile lapha empepheni yakubo kuzofana nokuthi lento akayenza yayikho ukugezwa kwabantu akufana uyabona lokhu ukugeza lokho kuncike kakhulu ukuthi kusondele lapha ngoba kunecala phakathi ekufuna manje lo muntu ethi naye shweleza bese ethethelela ethi mayizoqala ezokwenza lento yokugezwa uyenza kodwa icala sedlulise ukuthi mina angazanga kodwa ngeke ngathola ukuthi umuntu ekade ngizwene naye uye wabulala ingane la ekhaya bekungesiyoke inhloso yami uyabona angithi nangabe esezoyilungisa kanjalo uyazi ukuthi idlozi liyakwazi ukuthi okay lithule
libheke lilalele lenkulu bese bethi okay oh le ntombazane ibulele ingane la ekhaya ake siyichilizele ekutheni ukuze kuzovela le ndaba ake simchilizele lapha yabo aqale manje abe nenkinga lapha kanti kuvuka igazi la ekhaya manje lela kalibulela yeah bese iba khona indlela ukuthi manje agcine uthola ukuthi sekuthiwa hayi nangu bani kufika umuntu mhlawumbe uthothi usekhulile usemdala animazi lo mama wathi lo mama wachitheka le ingane wayithandana nobani la ekhaya wachithe sezimxakile lapha emuva ingoba uthena ebuya lo ezala ekhaya wafikwa yendlala enkulumo base bathula labantu balekha bayibheka ukuthi indlela esoyenza ngakhona sizoyenza ukuthi igcine ivelile yeah uThembile umama wekhaya umama omdala eningane ezu5 zamadoda ahlukene kwenzeka kanjani lapho lo mndeni ayilapho yeah uthothi each and every child inobaba wayo shuthi kahle hle labo phela phakathi kwalelo khaya ikuxova niliphi kahle idlozi nami kuyangidithi ukuthi liphi idlozi elizothethwa ilezi ngane zizothetha idlozi la kwabantu ngoba lezi ngane kahle hle nabe sizohla nomunye uzothi nayisekhulile omunye uzofuna ukubiza isibongo sakubo omunye ufuna ukubiza isibongo sakubo yabo kunesikhathi la uthola ukuthi egcineni kugcina sekuvuka umbango la emsamo uma ngaba khona oyedwa ophumelela kulezi ngane lezi ezinye zizojikela lengane ukuthi ayibona yasiphambanisela. Yeah, because ngisho ngoba kulawo situations into engeke ngiyithole dog. Zonke lengane iqhamuke ama choice assorted. Avamsu kuba ne trauma. Environment. Yeah, noma beshadile akuhambi kahle, noma bengadivorce, akuhambi kahle emshadweni yabo. Kuba nokuphetukwa nje ongazi ongakazi understand. Babe nengane ne depression, babe nengane ine depression. Engakwazi ukuvashela kagogo ngoba zivakashela zobani zona. Yebo kwalotshona kwenziwa zonke izinto kodwa ziya kagogo zobani. Yebo, and into engiphicaphile kwamanye ama families namantombazane no4 nama choice assorted sakwazi sodwa. Into enzakalayo lapho ingane zena azibi nobudlelwane. Ngeke futhi zibe nabo. Hey enenthi sengixakile ngiyongitshela sisi ingane zakho nanga udadewenu unurse nawe unurse lo munye uthisha kodwa ingane zena zazana athi baba zazana akithi manje iyo phela lento egcina seyidala nokuthakathi la ekhaya ngoba indaba la izofika eqale khona ekutheni izigadlane lezi ngane make kwakhona ongazathi izinto ziyamkhanyela iqalile ukuthi hayi ubani uyasiphendula ubani yini yena walungela ngakho thina singalungelwa ingoba uyayibona iqalile umuzi ke lo kagogo ngoba kunomfana oyedwa kuphela lekhaya kusho ukuthi umuzi ngomthetho uzosala kubani kulomfana but usebenzisa isibongo sakubo kayise noma usebenzisa isibongo sale ekhaya kaMyeza futhi manje kuzofuna manje abuya sebenzisa isibongo sala ekhaya abe yilongwe lasekhaya ngeke lakwazi ukusebenzisa ngeke ukusebenzisa kubo hey athi ngizelana nginibingelele studio ngicela ungazisho isimo emile ngake ngabhekana naso umama engizwana naye ngokodokotela bathi yashonele esiswini shuthi samhambisa ke esibhedlela bambelethisa bangazivumela ukuthi sithathe ingane siyoyibeka ekhaya ngokwemgomo yasekhaya bayigcina bona manje okungiphatha kabi ukuthi sengithola nokuthi kuyenzeka izinto zethu zidayiswe kuleso simo ke makutholakala ukuthi akuyona imigomo yesibhedlela ukuthi umzimba okanjalo uyagcina abathize bafeza inhloso zabo singasilungisa kanjani leso simo noma singakatholi phela ukuthi sinenkinga kodwa ngiyathuka makukhulumeka kanje namhlanje ya no kezwakala yazi njalo lo mbuzo benginawo abazi waqaka kanjani ukusilakhe esibhedlela sekwenzekile waba nesimo esikanje ukuba khona angazi kuthiwa kune period engakanani esibhedlela kasi kuthiwa kodwa nje kunesikhathi esikaliwe ukuthi la awuhambi nombungu uyasala then la kumele usuphuma nawo umntwana eseyothunwa ekhaya mangabe semngaka kule period le okuthiwa hayi ushiye la akahambi ngempela kwenzakala kanjani lapho ke manje izodinga ukuthi manje uyabona isibuyela kuphi lapha esithe umuzi nomuzi uba nosiko lala ekhaya
sekufuna manje sithathe lo umakoti siye naye manje esibhedlela Right. sifuna manje ukuyolanda umoya walomntwana ukuze manje lo moya lomntwana akabuye egcine ngenisiwe emndenini ezokhona ukuthi naye egcine enzelwe izinto ezihusiko lala ekhaya Ngiyabo uma ngabe ukuthi ngoba phela ikhona lento engasinabo abasebenzi bebhedlela abanezinto abanokuzenza uthola usuzobusa umntshontsha ebese yodayisela laba ababenzi bobubi Angithi ke manje lapho njengoba zihamba ukuthi la umuzi nomuzi unamasiko sekuyadinga ukuthi hambani nimemeze lo moya kunezinto ezithile na ukuthi manje ekufanele ngoba ufana nomntwana kanti uthwetshuliwe sekufuna manje kube nezinto manje ezisetshenziswayo ukuthi nifike nimemeze lapha nimbize nimethi igama lakhe nimbuyise angithi usebelethisiwe sebembelethisiwe bamkhipha sekufuna manje nanifika lapha kube nezinto nani manje senomlanda ngazo njengamanje kathi sinamthobula nimbuyise ekhaya nizomkhomba ekhaya nimazi lapha kusesibhedlela lapha umoya wakho la ufike wakhishelwa khona noma waphumela khona manje siyakulanda manje ulandwa ngabazali noma ulandwa ngumndeni uyabona la ukuthi vele ukahle futhi yena ukuthi umuntu okade umakoti kulula ukuthi abuyiswe ethi nayifika la ekhaya kufike mhlambe kubuswe nehlahla alanda afike la ngaphandle libekwe lelihlahla aqala ahlanjulule ngaphambi kokuba azongeniswa kuyimaka uzoqala ke idingo zalomndeni wala ekhaya ukuthi ngokusiko la ekhaya makunje sesithatha kanje esimeni sokuthi ingane kubhayela wenze njani I think mhlawumbe ngoba umphefumulo ilula leyo ukuthi hayi akwenziwe ngaphela umphefumulo lo obuyiswa vele awusekho vele ngoba la imisho sokufanele ingane efeke ngengozi sekumele kuba ayizange nje kuphela yaphuma sekuyingozi leyo angithi manje ngakho sefuna na ufika naye manje la ekhaya awusamngenisi sekufuna manje nifike nibeke la nanimlanda ngehlahla bese nezokosiko la ekhaya uyabona bakhulitshe isiplacenta ngase kancane nayidla bamdabeka Okay, uthi sibusiso Mumbo manje uma usonta ke ungakholelwe emadlozini kwenziwa njani ke sixazulula njani lesimo sokhipha isiso ngicela ungayidlulisi ubona Dubuzi ngeke ngayibuza nje awukubuza hayi ukuthi udokotela nje ukuthi abantu abasindisiwe bahlupha laba bafika ebusuku mina bese ngifuna ukuthi kusibusiso yabona umuntu nje akahlala okholweni lakhe akahlala isitendesa yabanje umuntu ngamanje kuzima usisithi hayi ukuthi kanje wena umuntu akahlale okholweni lwakhe ya futhi leyo izokusiza ngoba angithi ibuyela kule esithi umuzi nomuzi unomthetho la ekhaya yabo naye makuthi ukholele enkonzweni akaqhubeke nokwenkonzo futhi la azobe sekumnikeza khona inkinga bese eqala ke hayi senginenkinga ke manje madoda empela kunyungwe nalokho kuna voice note kusame ngihlukumezayo engenamanje lapho yinjani ayasizwe kishilo ukuthula mawande studio nakubalaleli yazi abaleke topic siyayibonga le topic siyabonga bakwethu usiphathela le topic angiyezwe ngilalela impela sekuningi sekuambululekile nakumina engifisa ukubuza la yiloko ukuthi namba abantwana bethu namba osesibethu namba abalingana namba abantu bethu esizwana nabo bawenzileke lokho balimala kakhulukazi abantwana bethu ngoba phela kulesikhathi esiphila kusona bazenzela umathanda bazi ukuthi banama right bayikhipha lezisu singaza sitshelo uma ke sekwenzeka nakho ke sebekwenzekile basikhiphile isisu umntwana mhlambe lokho esikhipha bathatha la morning after abanye mhlambe bayekubona labo Mary Stop usiyafika ke umuntu la sekahamba mhlambe kuhamba kweminyaka sekuyavela ukuthi hey kukhona inkinga mhlambe lo muntu ulimaza isibeletho ngoba phela njengoba enza lento yeko Mary Stop edla amaphilisi abanye bahamba obackdoor cela ukuyivala ngenxa yesikhathi isona sesibalekile ngishilo ngathi ngizobe ngiqhamukeke sesigoduka ngeke salisho negama noma ngilibona ngoba ngazi egcineni ubezothanda nosabo anoni kwenziwa njani kodwa ngicabisa usephendulekile ngoba abantu babuza no skills bekunto ecacisha ifani usinakho angazi usehambile wakwenza ngithemba uphendulekile lapho
lapho kwa Hills ngenxa yesikhathi ke sesiyabheda 4 minutes before 12 o'clock kusho khona ukuthi asike silibeke uhlelo namhlanje kwasilungiseni kodwa ke kukona konke ngicabanga ukuthi abantu bazogcina besizakalile Dr. Samlile inamba yakho oyishiyayo vele yeah okay ake sibonge kakhulu ohlelweni ebesinalo liyasenda lijulile ngoba besikhuluma ngenkinga evele edida abantu abaningi okay inamba 065 744 6787 ungayiphinda 065 744 6787 siyabonga babundabenhle Mamthimkhulu inamba ithi 07666 sorry babundabenhle sorry yeah inamba ithi 07666 33954 angiphinde bamthimkhulu ngithi kuwena inamba ithi 07666 33954 ungithinte ku WhatsApp nawe Lindo ngicela ungithinte ku WhatsApp so that we can set up an appointment Mamthimkhulu and Lindo ngicela ningithinte ku WhatsApp khona so set up an appointment thank you so much Uthaboka Sambuthi ucela ukuvalelisa inamba 076 0543833 nami ngitholakala ku WhatsApp akade belokhu befuna umlingo njalo ukhona kodwa limited kabi so ngikutshelini hawo ngizathi fakumali yeah kusasa ngikhona nondondoni 11:30 iHealth Mondays so besikhona yeah sibambe lapho ngiyabonga umntana mayivumile next week siyabonga kakhulu mlaleli akulesi sikhathi siphuma ke la ukhona uKenon noHamza bezothi Urban Hits Top 30 countdown ukuze kube 3 o'clock 3 to 5 ukumiswa abantwana uzabe khona uLondiwe with the melodies 5 to 6 exclusive sport hour naye futhi umphathi after that bese kububelo G with the World Music Show vumazayo nibathu mvulele inhliziyo uze ube ne Sunday enhle kakhulu ukuthula makwande